Masikasathembisa senza njalo akubingelele kombukelo lapho ngasekhaya ubingelela sitateleke intokazi yaKwaNdlovu phansi eMalmodi esigodini sendaba zegudu ngikubingelela bukhoma kwisitateleke media uhlelo ingonyuluko nomngeni sithathu uhambo siphalela uXolani osengithatha isitateleke teteleka nami intokazi uyoza ukuthi konakala emndenini wami kukwenzeka kanjani ukuze sikwazi ugcina siphume nesisombululo okokho ukuthi ungasayindawo bese usho kanye nami uthi asambe mbukeli ngoba ngiwena futhi okuwuwe usibizile owaziyo ukuthi kungani sila noma kwenzakaleni wena muntu ongasithatha usibeke odabeni lolonke ukuthi cha into efike yenzeka yaqala la kwenzeka ukuthi manje sekugcine kwami ngibuze noma engisala nayo engingakwazi ukuthi ngiyibuze noma engifisa ukuyibuza efana nale umuntu okumele usilandise ngoba wena umuntu onazi udaba okumele futhi ubethule phambi kwabo bekhona abafowethu bebonke nobaba bekhona ukuze sazi ukuthi okushoyo njengamanje kuyikho yini njengoba bangabantu ozokhuluma ngento abayazi hhayi abangayazi ukuthi uyayizwa. So wena muntu okumele usithathe njengamanje usibeke ukuthi uqale la kwasuka la kwaya la sekuze kwafika la. Ngilele mfowethu nawe mkhulu ngizoxolisa nje kakhulu nithi indlela yaqhamuka ngalesi sikhathi ningalindele ngenxa yesizathu esisaziyo sonke ukuthi khona ukungezwani kahle kahle phakathi kwesisonke nawe mfowethu nawe mkhulu ngey'nkulumo kodwa ngezenzo kukhombisa ukuthi akukho nkinga ekhona kodwa izinto ezenzakalayo nangey'nkulumo akukho. Lokhu kwahamba ugogo inkinga ibingekho ngaleyo ndlela kwase kuhamba umfowethu uSithembisi kwase kuqala iy'nkinga engazazi nami ukuthi ziphumaphi kuyo yonke into ekhulunywayo kukhonjwe mina namacala onke akhulunywayo into eyayenziwa umfowethu ibekwe kumina ngize ngibuze ukuthi ena kungani kuyo yonke into ibe kumina ekubeni mina ngiziboni nginecala kungekho futhi umuntu ongitshelayo ukuthi wena wenza u-wrong la wenza u-wrong la. So into engifuna ukuyazi ukuthi yini kahle kahle edala kube nokuqhekelana okukhona ney'nkulumo ezingekho right phakathi kwethu sisonke. Iyona nje into engifuna ukuyazi leyo ngoba angisatholi ukukhululeka ngendlela nami engiyiyona ngoba ngeza nakubhuti omdala ngaze ngamcela ubhuti omdala ukuthi ubhuti omdala njengoba uwumuntu omdala wena umuntu ubhuti omdala bengicela ukuthi wenze i-meeting ukuthi sikwazi sikhulume and kubuyiswane ngendlela okubuyiswana ngayo kuhlale phansi ukuthi uma kunenkinga noma mina nginenkinga ngitshele ubhuti omdala lowo meeting leyo akaze ayithenda hhayi ukuthi akaze athende wayesisho isizathu sakhe sokuthi yena i-airtime akanayo imali akanayo isendele what ilokho nje thini into esixabanisayo. Okay, before ufike lapho ekuthenini ukwazi ukuthi nenixabanisayo yini eyenza ukuthi wena uzubone engathi kunengxabano ngoba ngiyakuzwa ukuthi uyasho ukuthi kuney'nkulumo ini asingakhulumeli phezu kwento esingayazi asizi ukuthi iqale la engibone khona ukuthi khona ukungezwani noma sike saba nokuthi noma sike sahlala phansi sakhuluma saphikisana ngento ethile leyo kuyiyo engibona ukuthi iyimbangela yayo then bese sidingidela phezu kwayo because uma sizothi ufisa ukwazi ukuthi kukuphi la wenze khona u-wrong singazi ukuthi isukele kuphi uze ubone wena ukuthi ukhona lokhu kungezwani okukhona yingoba kade kuqaleni. Into yaqala kanjena ukushona komfowethu ngingambali ugogo
umasingcwabisane wakhe wayenawo yonke into yaqala lapho. Umfowethu wayengenawo umasingcwabisane, and then umfowethu aseyitshela ukuthi umasingcwabisane uyawufaka yena ngoba ugogo wayewushiyile, kwafanele ukuthi uqhubeke. Sakhuluma noBafo ukuthi Bafo, kunezindlu ey'kahle zayezakagogo akuzona ezethu for example. Sathi Bafo, ngoba umfowethu uyagula, akathathe izindlu lezi azisebenzise ngoba thina siyakwazi ukudokoza sikwemele yena amandla kanota. Mase ukuthi uzofaka-ke nomasingcwabisane. Saxoxa naye-ke mfowethu, mina ngazi lo umasingcwabisane uyawufaka, nami futhi wangitshela ukuthi okay, umasingcwabisane uzofaka. Umfowethu waseyahamba emhlabeni, ukuhamba kwakhe emhlabeni kuqala ukuthi manje umasingcwabisane akawufakanga, yabo. Mina ngangifake umasingcwabisane, ngangifake ebhenki khona nakhona futhi ngangiqala mhlawumbe izinyanga mhlawumbe eziwu-2 kanti vele sezohamba emhlabeni. Kusho ukuthi ngase ngikhuluma nomkhulu uba, ngakhuluma naye ngathi baba, nansi inkinga. Naye-ke wayeyazi isitori ukuthi ena inkinga yenzakala. Wathi umkhulu, okay, usazocabanga. So ngenxa yokuthi ngangi-stress nami inhliziyo yami ngangazi, ingqondo yami yayihambile, ngingazi nokuthi ngizokwenza. Kusho ukuthi umkhulu wathi usazocabanga. Wafika uBafo, wathi uBafo, hey Bafo, khuleka umkhulu ungabi ne-stress esikhulu. Ngizokhuluma nomkhulu uzokwazi ukuthatha umngcwabo uwubambe kamfowethu. Right. Kusho ukuthi akhuluma naye umkhulu wasethi hayi, kulungile, ngizothatha yonke into, ngizokwenza yonke into yomngcwabo, konke yonke. Bese ngithi mina mkhulu, ngamtshela umkhulu futhi wasethi mkhulu, ngiyacela ukuthi emalini ozoyikhipha ngizoyikhokha kancane kancane. Umkhulu igama waphendula ngalo, wasethi umkhulu, hayi ngeke fana, ngoba ngibiza ngofana, incane ngibiza ngofana. Wathi ngeke fana, ukuthi kungenzeka lokhu ukuthi ukhokhe ngoba iy'ngane zami. Igama lithi kwaba khona ukuthi gidi mina. Umkhulu wayenza yonke-ke into, umngcwabo wawubamba yonke into kwaphela. So mese ubambile umngcwabo, ayi ngihlala la ekhaya, ngihlala la. Kwaba nje ukuhamba kwey'nsukwana, ayi indlela umkhulu esengi-ekthela ngayo angisayiboni mina, yabo. Because into enganothisa kuyona kakhulu ukuthi umkhulu usegudlukile kimina. Kwakuthi kuyonke into eyenzakalayo, ngisho noma ehambe yo-order, wayengimemeza ngale, yabo. Anginike ukhiye ethi naye angisale kule nto, yabo, ngibheka abantu. Ngaqala nganothisa lapho ukuthi umkhulu angathi noma ngifika ngikhuluma nawe umkhulu akasemnandi ngale ndlela yasekuqaleni engimazi ngoba ngiyamazi. Uma ekhululekile ukukhululeka ngale ndlela leyo yokuthi uyabona, yabo. Nganothisa lapho, okay, kwahamba ngase ngithatha isifungo, kwaba ne-meeting, okay, sabamba i-meeting sisonke, sibamba i-meeting. Mesibamba i-meeting, kuwumfowethu, ukhazini wami, nami somuntu. Sabamba i-meeting, mesibamba i-meeting khulunywa indaba yokuthi, khulunywa indaba yezindlu ukuthi lezindlu ngizopholisa nje ukuthi ngifake imidlalo yami. Ngangiphume nombono sibabili before i-meeting. Ngathi mkhulu, ngoba izindlu umfowethu useshonile, lezi ndlu eziwu-2 bengicela ukuthi sinike ingane yayo uBafo lo washonayo zakhiwo. Umkhulu igama wangiphendula ngalo wathi ingane ibhekwa ngabomama. So ngangabe nayo i-power yokuthi njengomuntu omdala anginayo i-power yokumphikisa noma ngikhulume indlela, ngoba indlela nami engifila ngayo futhi wayengayizwa ngaleso sikhathi.
Okay. Yeah. Kusho ukuthi-ke kwasephoqeleka ukuthi umkhulu akhiphe intengo isinqumo esokuthi izindlu uzokwenza njani ngazo. Okay. Wasenza njani? Wasethatha indlu eyodwa wayeseyinika umfowethu. Phofu lokho akunankinga lokho wayekwenza. Wayeseyinika usisi wami enye. Phofu nakhona futhi kwangenankinga kimina. Okay. Ngase ngithi-ke mina-ke lezi eziwu-2 ngicela ukuthi and le eyodwa futhi izosala 1 ngoba eyodwa phela kwangona. Oh, okay. Futhi kwaphoqeleka ukuthi ngithi-ke mina-ke le eyodwa-ke angivumi nayo soyithatha. Okay. Ngoba ngenzela khona lokhu ukuthi uma kuwukuthi ingane iyangihlupha ngikwazi ukuthi ngingakhali kakhulu kwaningi ngomuntu oyibambelayo. Hhayi-ke kwasho ukuthi lapho abangangiphilisa futhi azange kube khona futhi impilo. So-ke kwase kuhanjwa nge-meeting sakhuluma ne-meeting. Bese kukhulunywa-ke manje sekungena kwitayitela. Itayitela ngangaliphetha ngalelo langa bebefuna itayitela bethi libhalwe umfowethu omunye ukhazini omdala sewashona naye. Libhalwe umfowethu omncane. Ngabatshela ukuthi itayitela alibhalwanga, itayitela vela kuyamanga. Ngenxa yokuthi bafuna ukulibona itayitela kahle kahle libhaliwe. So-ke ngabatshela ngabachazisela nomfowethu futhi ukhazini naye ehlakasele phela ngamchazisela ukuthi itayitela. Kwenzeka kanjani itayitela libe kuwe nibangaka ngifuna silaphe? Umama wafika kumina ngicabanga ukuthi ney'nsuku zasey'sondele iy'nsuku zakhe. Wafika kumina ngihlala ngapha walifika elibambe kanje wathi ngane yami ngizosho amazwi awashoyo. Wathi ngane yami ngeke ngize ngikhiphe lutho uzosho nje exactly njengoba washo mina. Elibambe kanje wayengasaboni nasemehlweni. Behamba wayizwa ngey'ndomo ukuthi wesefikile lapho. Elibambe kanje wathi ngane yami nani itayitela. Ngicela ukuthi ungatsheli muntu ukuthi itayitela likuwe uze ungisize ngoba meke watshela umuntu ukuthi itayitela likuwena nize nazi ukuthi anisophinde nibe nekhaya ngoba umkhulu ufuna ukudayisa umuzi. Yinto owayeyisho. Sho amazwi ayewakhuluma. Okay. Wasekunikeza leli tayitela. Waseyanginika leli tayitela. Ngase ngithi mina awu hayi suqala ley'nto zakho kanti usuyahamba yini emhlabeni. Wathi nayi mntanami kusasa awulazi ukuthi likuphatheleni. Okay. Ngathula-ke naleli tayitela ngithula ngoba ngigcina amazwi kamama. Okay. Itayitela lalisolelwa ukhazini wami mfowethu. Lisolelwa kuyena. Mina ngiyazi itayitela likini. Umfowethu omdala uyazi itayitela ukuthi likina ngoba ngamtshela ukuthi mfowethu itayitela linjani. Umfowethu omdala wase etshela itayitela likubani likhona. Manje ngenxa yokuthi-ke balikhomba kuyena yagcina sengikhiphile ngoba ngaleso sikhathi ngangayile emsebenzini kuphuma indaba yetayitela babene-meeting eyabo. Mina ngangatshelwanga umkhulu zange ngizengitshele nawe bafo zange ngizengitshele. Okay. Ngavuka ngale ngeza ngapho wathi umkhulu hawu siyeshada nawu ukhona nangathi yangisebenzi. Wasethi yena hayi siyehlala sethu ungolo umoya lungisa sihamba hayi nangempela ngisebenza. Angitshela ukuthi mina ngizokhuluma ngetayitela khona kulowo muthi. Sathi mesifika meeting sahlala phansi ubaba kwavela waqala yena ukuthi kahle kahle ningalokhu nishonisa le nale. Ukhuluma into straight-ke uma kuwukuthi into ingamanga akafiki lutho. Washo wathi lana futhi kukhulunywa ngani ngetayitela bafika itayitela lekuthi lisho ukuthi likuphi. Angithi akekho umuntu owaziyo. Same time nami futhi ngavuma ukuthi hayi
itayitela kumina kanti nomkhulu futhi sengibona ukuthi le nto le ibanga umsindo ongathi umkhulu ngamtshela umkhulu ngathi yazi umkhulu kunento engizokutshela yona kodwa inhliziyo yami ibuhlungu ngayo wathi yena ayifana lunje uzongitshela kwesinye isikhathi ngase ngitshela before siye ngapho ehlakazini Okay. wayengazi kodwa ukuthi yini Okay. manje-ke ngifike ngisho ukuthi hayi itayitela likumina alikho kulisho futhi kwase kakhulunywa ngoba umkhulu wayengasazwani noRishi nami futhi ngingasazwani noRishi ngiyinkulumo ezayiqhamuka ezokuba ngenxa yokuthi Alaziwa le tayitela. alaziwe itayitela manje sekuney'nkulumo zokuthi mina uRishi angimfuni lapha eShakazeke akahambe naye uney'nkulumo nawe ubafo lo washonayo wayefike ethathe nazo iy'ndaba ngalena ubaba uyena ubafo efike ezoyikhuluma la ukuthi walukile ezixabanisayo so-ke itayitela laselivele ukuthi kwathiwa hhayi akunankinga uma itayitela likwena akusiyona inkinga Okay. itayiteleni wadlula kanje kodwa kune-question mark ekhona esele kubona ukuthi bafuna ukubona itayitela ngoba itayitela libhalwe bani libhalwe umfowethu nomfowethu omunye sewasho chazi lo washona umfowethu Okay. so bafuna ukulibonela lokho Okay. Yini eyenza ukuthi wena mfowethu ngoba bawubona ukuthi abagculisekile kuleyo yokuthi linobani libhalwe bani yini mhlawumbe eyenza ukuthi ungenzi isithombe mhlawumbe bathumelele isithombe nakho ubonani ukuze ugeze iy'nhliziyo zabo uphele ukukhuluma khona lapho nakho kubhaliwe etayiteleni akukho umuntu obhaliwe noma kubhalwe ukuthi nakho bafowethu kuphelele lapho yini yakubamba mhlawumbe ukuthi ungayicabangi eyokuthi ukuze ngizonqamula ukukhuluma noma kungaze kudonseke kukude ngoba uyabona ukuthi kunombuzo osele kubona angibenze kube lula ngibakhombise lokhu abafuna ukukubona sidlule khona. into eyadala ukuthi ngingakwazi ukuthi ngishuthe iy'thombe kulona itayitela futhi babefuna ukubona lona mina nginongabazi ukuthi nginembuzo engeke ngikwazi ukuyiphendula kwamina ukuthi uma ngase ngifike nalo itayitela mese belalithatha thini ugogo uma ukuthi uyabuya noma ngamaphupho noma ukuthi ngathini kuwena Okay. yabo iyona into eyadala ukushutha ngangingakwenza kodwa isikhathi esiningi ngicabanga ukuthi babengeke beze begculiseke Okay. bafuna ukuthi libe Alright. okay kusho ukuthi kwahamba-ke sekuyibeke ibithi umkhulu usho ukuthi ungeza ngafika kukhazi mfowethu eShakazeke khona ngathi uma ngifika ngangiyolanda imali yebhuku saxoxa-ke nje ukuxoxa nje kwethu isitho njalo wase ngingenela lokhu ukuthi hawu yazi umkhulu ufikile la umkhulu wafike wazothatha iy'mpahla ezongimbathisa umfowethu wasekhipha igama lokuthi mina ngizothatha iy'ngubo zikagogo ngizothatha iy'ngubo zikagogo ngayibuza ngithi hawu kanjani na kanti kwenzakalani waye ngithathe kuthiwa ngizothatha iy'ngubo zikagogo yingobani kwenzekeleni ngoba uma kuthiwa ngangiyidinga lozo mpahla uma ngangihamba ngiyifike ngiyithathe futhi nakhona ngangeke ngize ngiyithathele ngangizoqala kuye umkhulu ukuthi yena mkhulu ngicela ukuyothatha into ethile kuyena ngenxa yesizathu sokuthi mina ngakhula esandleni sakhe so ngiyam-respect ngiyamhlonipha ngangeke ngizenze so amagama lawa aphumayo engawa-understand ukuthi athini kahle kahle yini into esixabanisile noma yini engibonakala ngi-wrong noma kuthiwa ngi-wrong akekho umuntu ongitshelayo ukuthi u-wrong kuphela into eyenziwa la iqhamuka ngobu-wrong kwezinye zezinto right ngidlule lapho kancane Todavía ngikhohlwa ukuthi ngathi idonsa kakhulu le nto kodwa ngikhohlwa ukhona ngoba kuye lapha kumina nobuqede lapho nabo angithi owokuqala amtshela noma athi kuyena wena uzoxabanisa izinto
uzozixabanisa izingane. Angitholanga mpendulo. Right. Yena uthe uma kwenzeka ehamba emhlabeni Yeah. umxazululi walowa muntu ukhokho nje baxakayo yini umxazululi. Yes. Ngathi okay, akuyo futhi ebheka uma kanjalo. Lokho ikwenzile konke konke angamandla onke ngoba umuntu osethule solifaka ngoba akasekho engikhulumela. Right. Ngingaqhubeka ngizongena kule ndawo lezi ezindlini washiya eshilo ukuthi kunezinto ezisikahle. Right. Wathi khona imali yakhe ziyanetha kodwa akalungisa nje neyodwa sinamali walungisa neyodwa umuntu ababika kuye lo mfana uzalwa ngusibali wami omdala uyena ohlala lapha babika kuye yonke into uyena oyaziyo yonke into eqhubekayo. Kuye kwafika isikhathi sokuthi ngithi right ngiye kumfana ngithi lalela-ke mfanami imali yerenti ifuna ike ibuye ize la ngoba umsebenzi lapho. Ngakho-ke angisho ukuthi ngiyashoda okumenzela umsebenzi wakhe angisho imali yerenti ibuye ize la. Ngempela ufikile nayo umfana lo. Ngaba imali abahlukanisela imali yayo ngendlela 77777 bathi lo amncane wangathola imali kakuthi u-500 kuholethwa kazi ukuthi wena ba awunani ngoba indlu nginikeze intombi yami okugqagqisile enye indlu beyinikeza lo ingane kasibani wami bayiyona egadi leyo akho muntu ahlala lapha iyona okuyayihleli nogogo kudala kuba edese wahamba ehlala naye Yeah. noma egula kuphuma imoto bafike bamqukula ugogo bemsa kodokotela lapho bamsapha. Wathi-ke lo uXolani ufuna izindlu eziwu-2 baba kungenzeki lokho ngamane kuyena samnikeza izindlu eziwu-2 wathi enye indlu ngisamfona yatshela amegama ukuthi nodadewenu lo washonayo unendlu lapha maba kunjani unendlu alithengelwanga leli gama manje na inkinga apho ikhona zoshake inkinga lapho lo uma wabo leli abona ngumzali fanele afanele ingane uma isisifiki sakho ube no ingane oyithandayo ube nengane oyithandayo. Laba bantu bathi sebancane bengamadoda bengaka baze bancane kubeka unomuntu impilo yonke kodwa uma wabo ebengelanyani ebeyishaya emva eyishaya phambili kanti uma ngaba ungumzali awuthi into yakho uyikhulume nje iqonde ungabikho okuthiwa akekho babe khona bonke umuntu ahlale esazi ukuthi ungani
ngoba wathi walibeka umama wathi lo ingane kadadewabo ingakhishwa noma kunini inothulumu. Wathi inothulumu ingakhishwa iyozihambelana uma seyithole amahlelo aluhlaza kodwa ibe ukuthi impela-ke kusenzeka kanjalo-ke namanje. Right. Ngizothi-ke okwesibili okanye okwesithathu, lento siyikhuluma kabi ngoba akekho udadewabo, usenodadewabo omelana wami welama udadewabo ozaphilayo. Right. Igama lokuthi ngase ngidayise umuzi, andazi ukuthi ngingadayisa umuzi wakwasithole xa ngaba nginayo indlela eyokudayisa umuzi wesinye isibongo bantu ba usemkhweni bami. Kusukela wakwakha elalokishi besahlala eMjondolo ngisebenzela emapulazini. Ngathi kuyena wenawakho, wena njengoba abantu behleli lapha nemithwalo nawe hlala la till kuze kuphume indlu kamkhwekazi. Seyaphuma-ke ngempela kazi bakusemkhweni bami, akukho kwami. Eke ngidayise ngisho isifuni neyokuthi ngingadayisa umuzi wesinye isibongo, leyo nto ilicala elibomvu leyo. Engingawudayisa yilo wami, nawo ningende udayise ngoba ngivele nengane, ngoba iy'ngane zami ufuna zihlalise. Ngisho ukuthi-ke lena into iyangixaka uma seyiqhamuka ngabenza ungazange umndeni uke uhlale phansi uyuxoxe, ngoba neqiniso ndiyalifuna njengoba ndatshiwo ukuthi mandibeke umxazululo. Ndazama ukuxazulula uyokwasuka uXolani jenalise wathi baba ngicela usehle endabeni ye-rent, endabeni yezindlu, sibadala manje sokwazi ukuthi ngathi mina ake lihlanganeni-ke nomfowenu nibe niyixoxe ize nayo siyihlangene apha kubo ayixoxa kule ndawo xoxa-ke le nto leyo ngavuma ngathi ngobana mina njengoba ngingafundanga nje umqondo usebenza ngesinye isikhathi sawo sengilele ngicabange into ngiyiguquguqula yonke into. Ngathi ngobana vele akukho kwami phaya. Masithi iy'ngane zakhe mandisehle phaya, mandisehle namandla ami onke. And then ngasehla, kodwa manje ngihlehla kabi umsebenzi kagogo ungiyenzi. Yabona nayo into ebuhlungu esizini yami. Lize lathi elami igama lathi kusho ukuthi ukuba ngabana bekuthiwa amandla ami bengiwaspende lapha kwabo njengoba bengiyogqithiswa kwenja ekugcineni. Amandla ami sephelile. Ngabe nampendulo nalelo. Right, lize endaweni yempahla-ke manje. Sifikile impahla ngazithatha. Abanikeza ingubo bonke. Abanikeza ingubo. Nothwalo wami ndamnikeza yakhe naye asemfanele ngendlela asibalile. Impahla suitcase zokugqoka. Usibali umuntu owaziyo ongazabo. Ungumuntu wesifazane. Uyothatha ezwathathayo ngobana asigqokile manje isikhethi thina namalonga. Ukhona usibali ozokwengamela lezo impahla.
esesuthisini. Igcwele impela isuthithi ukuthi khonani nani angilazi ngoba andihlangananga nalo abantu besifazane angisazi. Kodwa sibhekene noSibali, yena ngumuntu wesifazane. Ngoba bethi noba bathenga ingubo ezifanayo sonke isikhathi. Ingubo nasidedela kuyena ukuthi uma sokwenziwa umsebenzi lo kagogo kumele asusihlile uSibali athathe ingubo azithathayo engubeni zikadadewabo. Waqhubeka kanjalo-ke yabe sebasaseni namanje. Ukuthatheni kwami ingubo mina ngiyibonile le nto ukuthi iyapha kuya khona. Wami umqondo muhle kakhulu. Wakudala ngeze nasesifisini kanti umqondo usemncane. Ngayibona uXolani uyedwa kule nto le. Uyedwa ofuna ukuthi yena engameleli wami. Ngathi lapha enganeni ngathi landelela lapho ngibona ini lapha nakho yini. Kodwa nawe lo muzi lo akuwuni wakho, owabazukulu bami. Wena njengoba unkosikazi wakho washona-ke wanomunye unkosikazi nahamba nokwakho wena la ngabazukulu bami kuphela bala abawuphatha lo muzi. Wena uzoba ngugada wabo kuphela. Hayi ingane yangabi nakinga yazo. Ngisho ukuthi-ke le nto lena mina iyangixaka uma ungazange uke uhlangane umndeni ngoba udadewabo akazi manje ukuthi sikhuluma akazi. Ngeke ngimshiye ngemuva, ngeke ngabe nephutha akazi ukuthi sikhuluma ngani ngoba lapha yindlu kadadewabo. Abangela bayashilana ibele ngeke ukuthi konke engizenzayo mangiqale kuyena yenze into yesivumelwano ngendlela okuyiyona. Ngicela ukubuza mkhulu ukuthi ngesikhathi sihamba i-meeting ukhipha iy'nqumo owawuyikhipha wayekhona? Wayengekho zakhishwa yimi njengomxazululi ngoba ngiyibona engqondweni ukuthi ifa ikhona. Ngicela ukubuza futhi mkhulu ngesikhathi sine-meeting lana mina nawe ngichazisele ukuthi mkhulu awuhlale nje lapha esihlalweni. Ngachaza kanje sasila ngaphakathi esitolo ngathi mkhulu uhlale lapha esihlalweni uphenduke nazo. Ngaze ngenza ijoke ngathi uphenduke nazo ukubuke iy'ngane zakho ukuthi zenza njani kulo wamuzi. Uma nginenkinga nobafu sibuye size kuwena sithi mkhulu hayi sinenkinga la bonani ngengesa elinoda mina yabo usixazulele kuloyo nkinga. Angishongo kanjalo. Awuma kancane ke kuwe naku ngiyiphendule. Angithi yabona lokho wakusho kodwa ngendlela engibone ngayo ukuthi wena udonse laphi awufihli umqondo, awufihli wena ngiyakwazi ukuwufihla umqondo, awufihli ukuthi aze ngakhipha igama ukuthi uma nizobona impumelelo right isenzeka. Kodwa kumanje khona okuncane okukodwa kwenzakalayo ukho. Okay, asikhulumeli okusukela ngase sikhathi sikhuluma ngoba kwenzeka ngoba nje kumanje kuney'nkinga yabo. Ayikho into ezokwenza ngoba angisomani nayo baba. Mina ngikwazi ukuhlala phansi nobaba ngikutshele mkhulu inkinga iyodwa, akukho ukuzwana. Kunegama lakhishwa umkhulu ekhuluma komunye umuntu wathi mina ngizombulala ubaba. Hhayi angifikile ngisaqoba manje ingathi ngizolentuza baba lo muntu lona mina ngiyakwazi ukuhlala phansi. Okay, manje Xolani, isizathu sasenza ukuthi ubaba usho kanjalo isimo. ngizokuchazela ngento. Uyabona le zinto
aye waphenduka ngazo benkingi yamazi noma besengane ukuthi lo usele engenalutho uze wathi uXolani ufuna ukuthi pha ashiyelwe indawo ezokwakha kuyo uthulumu wakhe. Leya ndawo ngiyayazi ukuthi incane kangakanani, ukusho ukuthi lo umkhiphela ngaphandle, lo umkhiphela ngaphandle. Njengoba engenani kuyodingeka ukuthi makube nendawo azokwakha eyakhe nje eyeventi ukuthi aqhubeke naye alempilo. Namhlanje yathi yabona wena uzobulala uXolani ngoba nibanga lowa muntu. Kakusho lokho. Nginombuzo ngenzela ukuthi sicaciseleke kuwona nathi sisonke. Iqasho esikhuluma ngayo iqasho kaMawela, ngizalo uMamoyela nobabili. Kodwa umfowenu akanayo indlu emnikeza imali ngale emqashweni kaMawela. Okay, lapho ubhekile lapho impela kufanele ubhekile ngoba ayezange uchaziseke kahle umkhulu owakhipha isinqumo salona Okay. sokuthi angayitholi indlu afanele ukuthi ayithole wayenayo indlu afanele ukuthi ayithole ukuthi wabika usisi wami wanika inkukhu wanika wathi Umnguni akungatholi. angatholi ahamba yena phezu kwama esehabile Okay. waseyapho wasethi umfowethu wangabi nantoni khipha imali 500 Hayi uzophawula sisi. wasekhipha Mina ngibona ngathi indaba isiye ekugcineni. Angiyazi angakeze sikhuluma ngani nami. Mina ngisadidekile nje. Khona ngiyeza sikhuluma ngani kodwa manje ingxoxo esiyikhulumayo njengamanje ayinginiki isense mina. Nomuntu ongathi ukhona uyilalele akazi ukuthi kwenzakalayo. Mhlawumbe mina mangase ngicele nje ithuba lokuthi ngileke uma nizongipha ukuze sizokwazi ukuthi sithole kahle kahle yini esihlanganisile. Ngoba ngiyamuzwa bafika khuluma uyalela. Kodwa manje ngeke into siyithathe siyophela siyiyeke ekuqaleni la. Okay. Ngoba umsuka wento fanele siwazi lapha ekuqaleni. Ukuze kufike la sikhona ufike kanjani. Ingakho bengisho njalo ngithi njengomuntu okuye bengithi ethi uyayazi kumele ayilande ekuqaleni ukuthi yaqala la izifike la ingoba kwakusukele lapha yawe understand. Manje sesiyibamba lapho sizama ukuthola iy'nkinga ey'khona sesiyayixosha nanoma uyayizwa sesiyayixosha iy'nkinga ukuthi okay bekwafika kwakhona ukuphikisana netatiyela okusho ukuthi into ekokudingidelwa phezu kwayo noma eyinkinga njengoba sikhona understand. Sekuvela nanokuthi kunento mina eyafika kimi ukuthi wathi ubaba mina ngizobulala umfowethu so mina nomfowethu asizwani. Ayisabuyele emuva ukuthi nize ningazwani. Yingakho sengize ngigcine ngibuza ukuthi nizalo uMamoyela uyavuma ukuthi yebo. Izindlela enikhuluma ngazo ngesigaba yebo. Ngikuziswa yini ngizama ukuqonda ukuthi ingabe wawugculisekile yini wena ngesinqumo esathathwa ngakho kungani wagcina ungabelwanga. Understand ngifuna ukuthola ukuthi imbangela yokuthi kugcine kungabi bikho ukuzwana yikuphi. Yikho usungithola sengibuza lo mbuzo engiwubuzayo. Ngicabanga ukuthi ngingabonga ukuthi mase ngiyiqale phansi ukuthi ngiqale ngizolelela ubaba kanjena ngicela. Umbuzo uzoyinqamulela sizohlala emaphoyintini okuyibo ayizigamele. Kodwa khona iphuzu bengikushiya ngibekile. Sondela. Iphuzu bengicela ukuthi ngishiye ngibekile kunalokho ukuthi ubaba wasabela izindlu ubaba. Maye esabela izindlu ubaba mina ngayithola okokuqala imali isikhathi esabelile. Okwesibili ngokwesithathu angikaze ngiyithole leyo mali kodwa ngizwe igama lami liyangena ingakho ngeke ngize ngikwazi ukungena la ngizoma eceleni cause ayisekho into engihlanganisayo cause imali angikaze ngiyithole ngayithola okokuqala. Manje ngibone ngazuthi banolwazi ukuthi ngiyayithola ngazi nami ukuthi iyenze njani. Ngalokho futhi vele ngangizosho ukuthi hayi angidingi. Oh, okay. Angisayitholi mina. Wayithola kanye ngiyathola la. Sengiyahamba kavele nakhona Sindo manje. mina angikaze ngiyithole. Ngayithola ngayokusuka ngithula ngabagcina bonke angikaze ngize Wena ngale Okay. angazi ukuthi-ke uma ngabe ubaba Uyayithola uyayithola angiyithola iyakuba asuke kuselekile nokho. ya
ngingathola bengasayitholi So ave sithi kanjani noma ngazi khona engizozama ukuthi mina ngibe khona ngifuna ukuthi ngile nale wena Gabisile lana ayikho into engizokhuluma nawe eningi ngoba wena ngazi wafuneka abantu bathi imali wena sayifuni imali iyaphuma imali okwesibili wathi wena nje kufanele ubhekise indaba angikaze ngifike mina ebengithanda konke mina ngagogo lapha imali iyaphuma imali ngena kufike ngoba wathi wena sayifuna akwazi ukufika kumina ugethe manje sayifuna and ngafona ongathi bayabucingo lapho mangokufona ngatshena ba ake nawo nakuphela ukufika sayidinga letho ngifuna uku-address yabo imali ebhuti ngatshena abantu ngoba akekho umuntu engangakhuluma naye ngendaba yemali ukuthi angisayifuni usipha ngikaze ngikhuluma ngemali ukuthi angisayifuni ngafona mina ngabuza ngathi Siphiwe imali nenze njani wangichazela wathi ela imali uyithathile enye inike wena ukuthi igade umuzwa yabo into enjalo ngase ngithi vele ngoba mina ngicovered la ngikhona ngase ngithi hayi ku-right ngangasho ukuthi angisayidingi ngathi nje i-right kodwa nje ngifuna leli gama ukuthi ayikho imali engiyithole ngabe sikhona imali engiyithole manje ukungasibhathele sonke imali uthiwa mina imali iyaphuma imali okwesibili lapha imele ngibheke umuzi kunezinto esazenziwe lapha asenziwe cha bophela ngisho ukuthi and ungasibheki sokuthi imali awuyitholi na imali ngazi imali yenza ngapha nakho manjani ngaza ngenda ngaze fonela ongathi bamba ucingo ngaze ngikhulume namuntu ngaphila ngaphila njengoba ukuthi indaba ungabizeleli waphela imali iza kumina ngakufona ongathi bamba ucingo wangabuyela feedback kumina ngathi nokusiqhatheneke yabo wasala njengomuntu owayenazi Ongazi ukuthi lutho. kwenzakalani imali akayifuni ngaphela noma ukuvula ngesigenzo imali sikuyafaka kuma-akhawunti imali ayimisi ukuthi imali engene kuma-akhawunti kunezinto efazenziwe lapha azenziwe even kumanje mina ngikhipha imali yami nangisebenzi ngathi manje senzeni ukuthi kusuke utshani abakhipha imali yakatshani bakhipha imali ukuthi kusikwe akwenziwa lutho izinto ngifake ngabe ziyalungiswa asilungiswa lethathi ngiba ngoba lapha ekhaya kwashona ugogo kwafike kwashona umfana wesibili faka bese kupendiwe ekhaya izindlu ziyaphela kuphekele manje akushonile akwenziwanga akwenziwanga lutho ayikho into eyenziwe nami Imali iyakubamba. imali iyafika imali yale lanto isukele last year kushona ugogo kuthiwa imali yabo nje imali iyadlo ayikho into elungiswayo lapha njengoba esho umkhulu futhi but mina ngibhekile abantu bakhomplayina kumina abamazi lo ugogo ebehlala nami ezesuke zela kwakushona umfowethu ngiye ngale ezifike eshona la ugogo ushona nje uhlala nami naye lo oshonile usuke wale entuzomo kumele entuzomo labahlanga shinyanga yona nabo bebehlala nami hayi nabo la kodwa ke nayo ngeke indaba yemali okay kunendaba ke mina engivuza ngayiceleni ngizaba ngayo imali futhi abayithathe bethu yabo nje umhlangano walabo walwamuzi mkhulu kakhulu engicabanga ukuthi ugogo ebengayithatha imali eyifaka esiswini ayi ngoba nje kuzokhulunywa indaba zamadala bekwenziwa lapha kukhandwa izinto kwenziwa yonke into ngiyabanika-ke ukuthi abayithathe bethu kodwa igaranti eyi-one ukuthi once ngasuka lapha zizokwenza ngoba kwabona abaziwa la bantu baziwa nje ukuthi iy'ngane zikagogo futhi ayikho into abayikhuluma nabo uxolani-ke yena uyazama la ukuthi ayivese kodwa abantu abalapha abamazi ngoba yabo uma sengisuke mina ngiyithathe ngiyise ekhanseleni ukuthi khansela sekwenzeke kanje even ikhansela lazi liyamazi la ukuthi uyingane kagogo kodwa lazi ukuthi lapho izinto ebehlala nogogo yimina sasibesezibhali waphela imisebenzi ngaba ngazodaba yimina nje umkhole bethu wathi umkhulu izinto eziwu-two asizekumina njengomuntu ogade lezi zinto fake akhona amapendlakazi la amapendlakazi awu-ten ngangayifaka kwathiwa nasiye kuyena wathi ey'ngane zami umkhulu ngavala umlomo wathi umkhulu asekumina bengivele ngayitholi imali iza kulapha mina ngokubheka nje lapha thatha imali iza kulapha thatha imali zabo ukuthi bayenzani abenzi lutho ugesi awukhokhele ugesi unkothele lapho uma fake ngihambe indaba kagesi nofunda kagesi fake ngithatha imali ukuthi umkhulu hande ukuthi imali kakhulu la bantu abashonayo ababhala umfowabo lo ukhishwe mina engamkhiphayo ey'ntweni ey'ningi uvela mina ngiyafuziswa kuthiwa enza lokhu wena sayina la nangu ushonile kodwa ey'malini bayayixoxa ukuthi ulungisele wamuzi wakubo lapha abanamsebenzi manje nami ngifile kodwa ngokuthi angithandi ngisayithathe gcina sengikhipha imali yami sengibhusha lapha njengoba kade ngibuza manje ukuthi ngize ngani lapha even kumanje kunanto abakade labakhe abawuthisha berenteni laba abawu-two abakabendi ngithi mina ngizofike ngithini la kuSiphiwe waphetha uSiphiwe njengoba ngiza la nje wazi imali ngiphethe angiphethe imali waboleka imali-ke yena umama lasekhaya ukuthi ahambe u-50 rand wanginika u-50 rand umama ngoba ngimtshela but uyazi hhayi ukuthi ngoba engazi uyazi ukuthi imali sinayo lapha endlini kunento esiyenzayo nathi sinke abantu bo-four yabo nje kade ngathi imali imali yalapha ayihlangene nemali yasendlini eyethu kade ngamtshela kumele ngithathe-ke leyo mali mina kodwa ngibe ngawuboni umsebenzi walabantu abathatha basebenza ngithathe le mali eyalapha endlini ngenza la msebenzi walapha ekhaya ngoba ngisengamtshela ngathi umsebenzi kagogo ugogo ushone ngoSeptember last year umsebenzi ungawenza noma yinini umuntu
uma sekujule ukuthi ngathi uthi wathi-ke mncane uthi umkhulu November ngathi umkhulu wathi umkhulu uhlehlile kulezi ngendlela ekwenza ngathi umkhulu uhlehlile asizibonele ngamtshela ngathi mina umsebenzi kagogo noma kuthiwa ngiyathanda ngeke ngikwenze mina umsebenzi kagogo uma wakhe bengibiza ngogogo behlala nami fana uma wami ngathi ngeke ngikwenze ngoba mina ngishonela umama wami lapha ekhaya uzibona ukuthi asibambisene ngazithengela mina imbuzi ngasikhipha mina inzima udadewabo lo mkhulu amshotha ukhona lapho ngoba ngathi umuntu akasayikhiphi inzima azikhiphi inzima ngoba umuntu ufanele akhishwe yithini hhayi ngaliphi sasuka nogogo noma wabo lo ushonile bathi uma wabo nami ngimthathe ngoma wami yizwe ukuthi bebengasangidingi la kodwa nami bebengasangidingi manje uyaphika lo lapha kulamuzi sahamba sakumkhisa uma umkhisa lo sakumkhisa umkhisa wasithatha usifake emphumeni wasigeza senza yonke into ngamchazela namanje athi ngimtshela zona ngoba athi ngizwa ukuthi instead ukuthi mina ngenzela umakho umsebenzi ngafika ngiqale phansi ngenzela umakhuzi wayo umsebenzi bengizowenzela umama umsebenzi kusho umakho ekugcineni ngeke ngenzele umuntu oshona manje kunabantu abangaphambili angaze ngibenzele umsebenzi angikwazi ukwenza umuntu oshona manje kunabantu abangale ngaphambili angaze ngibenzele umsebenzi kwayena lo khulumayo umakhaza ngenzela umsebenzi ngaze akutshela ukwenza umakho umsebenzi lapho naye washona lo mama wakhe uma wakho lo washona ngeke sikwenzela abantu bamanje kunabantu abangaphambili abazabenza umsebenzi manje yonke loo nto abayazi kodwa la kunzima khona kufakwa mina phambili kumele ngene phambili imali yabo Ngicela ukubuza mina uma ngamenzela umsebenzi ekugengeni komalume ikhona la ngibona ukuthi kufanele ngimenzele umsebenzi ekugengeni komalume because kubiza isibongo sakomalume ekhaya ngawenza umsebenzi wami. 2 ngifuna ukwazi ukuthi njengoba ubaba wayenginikezile imali yerent ubani owayithatha engangitshelile mina because kwafuneka ngibuye ngitshene ukuthi okay sesishintshile asisakunikeza ngangeke ngibe nayo inkinga vele ngoba wena owamfonela ngoba kuyavela ukuthi khona umuntu owamfonela wathi imali kwegcine kwenzakalani ngemali kushuthi wasukuyinga ngiyayilandela leyo kugcine kwenzakalani ingafiki kuwe then wasukhipha elokuthi angazi impela ubeyathini lapho wasukhipha elokuthi ayikulungile vele mina angisayidingi ngoba uyasho ukuthi yafika kuye ubaba inkulumo efana naleyo ubani wena owamfonela wamnikeza leyo nto ukuthi akahambe eyoyi-adressa kulaba bantu okuyibo abathola imali because kuyavela ukuthi khona umuntu owamthini okunguye owafika nayo yasisho ifinyelela kuye njengomuntu efikela kuyena imali umuphi umuntu owamfonela kini naninokho owaziyo ngokuthi imali buyiwa ukade uyithola vele lo wamtshela ukuthi akusayidingi mina ngabuza ngase ngibona sekuphele inyanga yapha ngazi noma kwakwawumhla ka-9 10 kanjena ngase ngithi awukuthi ngibuze ukuthi nenze ngafonela uSiphiwe ngambuza ukuthi nenze njani ngendaba yemali wasethi yena uyithathile imali wayisebenzisa njengoba engasebenzi futhi enye wayishiya lapha ekhaya izobheka iy'dingo zasekhaya ngase ngithi mina kulungile okay yini eyakuvimba wena sisi ukuthi ubuyele back kwabanye njengobhuti ngoba kuwuye okhona omukela imali yini eyakuvimba ukuthi ubuyele kuyena umbuzo ukuthi yisiphi isizathu esigcine senza ukuthi uma sekuba ney'nguquko eziba khona ngemali ningabe nisangazisa mina njengoba sengifonele uSiphiwe wathi uSiphiwe uyithathile wayisebenzisa and seninesizathu noma seninento esenidicide ukuyenza ningangazisanga mina ukuthi enye senizoyibeka nigcine iy'dingo zenu kuwukuthi ngangisaplani ukuthi vele sasazocela enye i-meeting sihlangane mase ngiyawubuza-ke lowo mbuzo lokuthi mina angisayitholi kanjani ngangithi ngangisaplani ukuthi ngizohamba ngeshazede noma mhlasimpe ngoba khona lento eyayisho ukuthi kusazoba khona enye i-meeting esazohlanganiswa iyenzeka ngangizobuza lapho ngoba ngangingajahile kakhulu ngaleyo ndlela njalo nje manje ngiyafuna ukuthi uma ngabe kuwukuthi kanjani ngisazi isizathu ukuthi ngakhishwa kanjani kwakwenze njani ngoba uSiphiwe wangitshela ukuthi uyisebenzisile imali owayithatha wayisebenzisa ngesizathu sokuthi naye akakasebenzi ngase ngithi mina okay. Ngicabanga ukuthi lokhu kudlala ngaba nawo umubuzo othi wawuza ukuthi wena uyifuni ngaliphi kulowo wayekade emtshelile angikaze ngisho ukuthi angiyifuni ngathi okay nangu nayo khona ngathi kulungile basuka laba bokhuluma bodwa sesingahlele ngaleni okhuluma bodwa abo le ndaba ze imali evunywayo mina nginandaba nemali ukuthi
kunemali kwashoxa kanjani. Ayikho imali yasala kumina kuthiwa kunemali yomsebenzi. Lento oyisho kumina. Ilento engicela ngaso kwesinye isikhathi eningi. Akunamali yasala kumina kuthiwa imali yomsebenzi. Ilo 700. esho mina futhi Uthi wena kuthiwa washo imali. Uthi wathi akungizwa kahle ukulwa nami kodwa angazi indaba ngoba ngithi mina uSiphiwe ngamfonela sekuhambe iy'nsuku nami futhi ngahlala ngaziba nje ngathi ukuthi angifone ukuze ngizwe ukuthi kwenzakalani. Ngamfonela wangitshena uSiphiwe wathi imali uyisebenzisile uyithathile yena ngoba akasebenzi enye angazi isele lapha eshakazi leyo-ke leyo athi yamkhuba lena enye esele for ukugcina kwakungiphendula angithi mina ngisho into eyasho uSiphiwe kumina engiphendula uthi uSiphiwe imali isebenzile ithathwe uyena enye wayishiya ubhuti ukuthi izobona iy'dingo zasekhaya. Okay. Ngathi- Uyayazi inkulumo esho uSiphiwe. Ngiyayazi. Okay. Ikhona imali enjalo yayidingo enanikade kumele isale ngakuyena. Le nto-ke eyemali idlanayo ngizayikwazi icaca ngoba nami sengiwapheshiwe wonke amaphoyinti abo ngingapho ngithule nje ngifuna ukuxosha wona bese ngiyaqala kule yokugcina-ke imali. Okay. Usisigabisile wafona wathi Xolani ubaba uyambuza ukuthi kanti akafuni ukuphuma kule nto yezindlu na, Oh, okay. yabo. Ngathi mina ngani ngoba phela sabelwa sona ngani ngoba ya bese ya ngoba manje mangizofika ya manje mangizofika mphinde sengiyincane lento kanjena khona Msindo wami. ngibalile Uzothi uzweni abo uzahamba sawubheka. Uzozo kanjani ngiyabona. Wena Sibanibani wangifonela wathi kimi. Nginabanga kulokho engisho noma ngeqiniso. Hayi ngeqiniso okay. Qhubekele nokunye you understand. Singafuni ukuyimbambatha siphelela ngithi sisonke la ngambika inkulumo ethi hayi mina vele ngathola i-call cha bo wayinikezwa ubani i-call. Xolani wangifonela wena wathi. Uma amaqiniso uma Yeah, I understand. ngafona uma kuwukuthi kwakhulunywa ukuthi Kwashiwo Sibanibani Ngoba lo la kade- mina ngikuzwe ngawe Sibanibani ukuthi ukuze sizokwazi ukuthi sibe right kuzophuma iqiniso ngoba amanga yiwo asithathayo futhi yiwo asixovayo. Angeke size siye ndawo uma sizogidagida phezu kwamanga noma sizofuna ukulungisa lento siyilungisele phezu kwamanga. Izophinde isale ibe yinkinga futhi bese nithini akusisizanga ukufika kwasiteteleni. Asihlaleni eqinisweni. wena Siphiwe khipha njengokunjani nawe Gabisile ukhiphe njengoba kunjalo into engayikhuluma nawe ikhiphe njengoba injalo. Ungalokhu silokhu sishona ngapha nangapha ngoba kahle kahle lana ayikho umtekisi kufanele kulungiswe kahle kahle. mina Iyona into mina engiyifunayo uma mina nami ngi-wrong la ngi-wrong khona ngitshele ukuthi wena uyabheda u-1 no-2 ubhede kanje. Okay, asithetheleni uSiphiwe khona la befuna ukuqala khona before afike lapho. Ngicela uzame ukuthi uyenze. kanti njengamanje udedele umuntu ongakwazi ukuchaza lesikhathi esidliwe uyena esingabe sidliwe yimi okuyimina engiphethe yonke information yayo yonke le meeting le okuyena umuntu othule yena umuntu ozoninika isixazululo yimina Angithi phela so ithi bethini. nqampu for isikhathi Okay. ugogo ubehlala nobhuti omdala Asikhuluma ngakho sikhuluma uma umawethu so yes ukuze nasididi lapho. yes umawethu umasithole Okay. uhlala nobhuti omdala isikhathi eside ugogo benakho ukuphatheka kabi egazini umuntu ebembhekile uye ubhuti omdala kakhulu ume la ngakuthina kube uye ubafo nawe usesigabisile Okay. bonke laba bantu besiwumndeni ngingathi ugogo beyikhuluma kunenkinga khona lokuqala ngibheka kugabisile uthinta ubhuti omdala umreshi kube uxolani mangabe ukhona okay ukukhula kagogo-ke eguleka lokhu ephila kwenzeka yonke leyo nto ehlala la ibuye ehlala ezansi kodwa abantu abangama-main ugogo uma eyigula kakhulu bebephasifeyitha kakhulu kule nto kagogo ngey'mali ngokuye ey'bhedlela yonke into ugabisile nobhuti omdala umreshi mina noxolani
besikhona nje ukuthi uma wethu uyangizwa ngithena Yeah. besikhona besingahambisi ngisho igrosa thina ekhaya ntshona thina besodliwa uma simbolekisa iy'mali jike singayikhokhi Okay. hayi mina kukhulunywa ama-facts Hayi nje wabalibele. Ibale wena, hayi. Akaze ngambolekisa imali. Ibala wena. Wena. Okay. Not Ngicela uqhubeke. mangibani. thina uma sidlalile ngayo besingahambisa igrosa singazeleli umuntu kahle uma nami esasebenza engasothi waphela umsebenzi okay ngiyanqamlelana Okay. ngoba kunendaba ethi itayitela Mm. ngifuna uma sengifika kuyona ngiqale itayitela likama nenkaba ahlala kimi kuyisefu ngalesa sikhathi Okay. bengisenomunye usisi bekade ngibambisene naye ngathi ukuxabaxabana naye umama walithatha itayitela wathi heyi le ntombazane izodayisa umuzi wami baba walithatha hayi ngangabi nankinga itayitela kamama ehlale kimi for 6 years edayisa esikoleni emaromeni umama Okay. elisuse eshakazi ethu ngoba ebengasahlali khona isikhathi sokuchithele la esethu kuye ngoba eseduze okay itayitela ngilifunde ngaze ngakhathala ngisho ngayiwa kamasipala la kubhale khona ubeneficiary kunosiphamandla kunesiphiwo lokho ngingakufela futhi-ke angikulweli lokho anginandaba nalonto okay lokho kuyi-showcase alright ngifuna uma sithi indaba itayitela sengiqala ukuthi itayitela ngiyalazi nale ibhalwe bani Okay. ngilifunde ngadeka bonke amatayitela akhona kushakazi kuleya ndawo alikho itayitela engenayo i-beneficiary kulesa sigceme sethu kulamatayitela amadala alikho itayitela engenayo i-beneficiary ungaya noma ikuphi umuzi lelo tayitela lalowo muzi eli-brown line-beneficiary Okay. okay idlule lapho uma iseshonile uhamba kwama emhlabeni umuntu omdala lo usithembiso oshonile engizogcina ngayo ubafo nami wafika uba izinto ey'ningi ebezenziwa lapha mina bengingazazi isikhathi esiningi ngoba ngathi kuyikhipha kancane kuzona wafika uba kwathi ndoda ngoba ubhuti omdala uyagula akasebenzi le mali le ngoba wena usavuka le mali yezindlu eziwu-4 ubona kanjani siyinika yena Savuka. Kusho ukuthi ngoba usavuka. yes phela Ufuna besisavuka ukuchaza. besisavuka Kakhulu thina ukhuluma amanga. Okay. besisavuka thina savumelana ndoda ngoba ngiyavuka nami nawe uyavuka kulungile ngoba lo akavuki akuzobhekana nezinto zasekhaya yonke into yasekhaya hayi-ke ubaba cishe mawushona 2024 November suka ngoNovember kubafo kuyayidlaka imali ngendlela beyisebenzisa ngayo waze kwafika abantu isikhathi sakhe sokushona Okay. lo mali beyisebenzisa ngathi beyisebenzisa kanjani ngoba isikhathi esiningi mina lokhu kwashona uma ngiqala ukuya ekhaya khona lapha eshaza umzini kamama ngoba sekushona umfula Okay. qala ukuya mina ngoba bengibaleka wona lo msindo ngoba angufuni ngoba mina kuthiwa ngiyabheda ngiyahlamba la ngikhuluma kakhulu mina ngiyayithandela-ke impompo uma ube kubheya phansi ngiyahlaphaza uma ungibhedela yabo ngiyayihlaphazela nje uma ungibhedela uma ngiyishayela impompo so yilo muntu-ke ongathi uyahlakaza izinto njalo isikhathi uma kushonwe ekhaya mina ngiyele emathuneni ngiyomba ngiyogada abantu bamathuna ngiyoyimbela ngoba ngisuke ngibalekani izinto zokukhuluma nayo yonke into la okay akushoneni kagogo emva kokuthi-ke sesinikele kulo ubhuti omdala imali eseyishonile ubhuti omdala hayi kwaba khona imithingi ebizwa ngoxa manje sekunenkinga ebangwa yetayitela Okay. leli likagogo esesingena kulona nto ekade ikhulumisa hhayi kwathiwa hhayi usithembiso imali iyona beyisebenzise yebo savumelana wasola ngathi kunemali futhi ubavo uxolani bebebuye bephane yona noma bebolekane yona okwabo ngobe ngingekho mina ngathi imali nje kasithembiso ubafo usithembiso omdala ushonile uma eboleka ubafo imali okwabo kunankinga lokho ya uba bavumelene angihlangani mina ngikaze ngathola ngisho isento ngiqala ukuyithola imali emva kokushona kasithembiso nakhona ngithola i-700 futhi wafika ngiyivalekele ngizomela ibhadi kunzima yathi uma ifika leyo mali ngayibambela izinto zami nami zayishoda nama-cosmetics ngakujabulela futhi lokho ngabonga kubaba Mana bapho sibambela. Sibambe ngabe khona. Awuyitholanga imali ukushonile isithembiso. Wayithola imali isithembiso esethathe umama omncane esethiwe. Yini umuntu ongatshela ngathi ngoba isithembiso sehamba. Yazi ngathi indaba cha bafo wayengakasho. unephutha bafo Wayengakasho. unephutha bafo noma mhlawumbe ngeke ngikhulume kodwa imali mina ngayithola ngoba sekubuya kwimithingi eshakazeni le kwathiwa mina noma ngangabe bikho vele ayidingi mina imithingi yokubangwani kwetayitela itayitela likubani yabo hayi chathile itayitela likubani uyabona wayesathi ubavayi ngoba kukhona umuntu okhokha mhla ka-25
ikhona imali esingenile ngoba ukaze wathola ngayo bamba la. Oh nami ngajabula ngithole imali. Okay. Uyazi ukuthi why ngisho lokho? Because enye imali ngayifakela uSithembiso. Ngase kunike yakhe ngase ngithathe eyakhe. Ingakho uSithembiso ngithi wayengakashoni sasilapha. Kulungile abafundi kuzoqhubeka isikhathi ke noma ngasakhumbula kodwa ke Kodwa phela amaphutha ufuna siwalungile. useven ukuthi singawuthola kanjalo. Okay. Ngase ngithi mina wayesathi ubafo wakungibizela eceleni sahlala nje saxoxa naye. Wasethi bafo singamadoda manje esikoleni. Ngoba ubafa akasekho uSithembiso. Lo wamuzi usuphakathi kwami. Kufanele siyimele sukwakhe siwulungile. Ngase ngithi mina ngoba uSithembiso akasekho le mali soyihlukanisa kanjani? Wathi nayi manje ingane kaSithembiso kufanele ithole imali yendlu nami ngithole futhi yena uzothatha u-1.4 nami ngithatha u-1.4. Ngase ngithi mina ayikho inkinga. Ngase ngithi kodwa bafo uyabona ukuthi le nto izokwakha ingxabano ngikuphile. Ngoba sinobhuti omdala apha eBegaduma. Njengoba eBegaduma nawe uyadingakala ukuthi ethole. Ngoba ugade ikhaya. Hayi wanqaba ubaba wathi ngeke iziyenzeke lokho. Ngeke iziyenzeke lokho. Ngathi mina ngubani ngoba lo muntu naye uyilunga lomndeni. Uyadinga ukuthi naye akathole. Asabelane sonke ukuze kungabikho umsindo la ekhaya. Umuntu ethatha 700. So bese sikhipha imali yokudla noma kunento eyishodayo sikwenze lokho. Wathi ubafo lutho. Ngeke. Kabuye bese kubhuti omdala. Ngathi mina bhuti omdala fakwe le ndoda. Le ndoda iquiet kodwa manje ayisafuni ukuthi le ndoda sishare angazi indaba. Ake ngibize imithi. Wathi angeke ngize kulo mithi. Angifuni. Khona abani? Ukhona umrishi. Ngathi mina sizolungisa yona loyo nto ubhuti omdala athi bangani naye. Ngoba engingafuni lutho ngaye nje ukuthi akathole. Hayi lapha ndoda kufanele isiphe mina no. Ngeke kusisize lokho. Naba amalungu omndeni. Hayi wafika ubhuti omdala sayenza imeeting futhi ngamphoqa kulo meeting ukuthi wagcina efike lokho ngimfonela. Wagcina efikile sahlala saxoxa. Ubafo akafuni ubhuti omdala lapho ubhuti umrishi bebehlala noma ebenza izinto kakhulu uma ukuthi engene kulela fa lalapha ekhaya. Ubafo akafuni ugabisile ukuthi engene kulela fa lalapha ekhaya. Into engiyibuzayo mina kanti bona bawone namalungu omndeni bakhuliswe uma yena uMasithole yena mawabo khona ngoba anti nawo khona anti efunda kabamba bakhule behlala nawo uMasithole lo hlonini nabo banelungelo ukuthi bethole noma mayigula ibona bebekhipha imali bemsiza benze izinto eziningi nabo bathole Ngifuna ukuthi siyilungise Ngiyabona. le nto. Ubafo wangafuni wathi hayi ngeke iyenzeke lonto ngathi mina ubhuti omdala uhlala ngemuva lapha ekhaya ndandla ahlala kuzona azikho esimene njobe nezingane ezikhulu ngathi yakuhamba hamba isikhathi ubhuti omdala ingane zibe ndala kuzomela ukuthi naye ethole indawo yokuthi akhe isekhaya umuzi awuzokudayiswa isekhaya la wathi ubafo ngeke iziyenzeke leyo ayikho umuntu ozovusa indlu la yabo ngathi ngoba kuyini libangani kanti nobhuti omdala ayikho into evelayo ukuthi kubangwane ubafo uyena ofuna ukwengamela yonke into ekupheleni kosuku siwumndeni fanele sidleni sonke ngoba yifa akuwona umuzi wethu. Okay. Awuthi ngaze ngikhohle siqale ingane nje. Ingxabano zaqala endabeni kaSithembiso. Yayizwa lona. uSithembiso esuka into oyaziyo leyo ukuthi ena into eyayidala ukuthi yitayitela elalingatholakali ubhuti omdala ezedineleni. Cha. Wena umrishi awumfuni Mana liphelele Funa- ubhuti omdala umdingo ngangingamdingi. mina ngaze ngabiza imeeting Ngiyakusho ungayifuni lokho namanje. isizathu kodwa bengingasazi ngaze ngabiza Ngangingamdingi. imeeting Hayi ekhaya ukuthi azokhuluma izinto angafanele ukuthi azikhulume ngami. Amacala engangiwafuna. wena awumdingi lapha ukuthi Amacala ithole irent engangiwafuna. Kodwa ubungamdingi asingaphikisani kakhulu bafo siba ngumsindo ngento engekho lapho umrishi ubungamdingi ukuthi ethole irent ubungamdingi ukuthi ngisho ebeke khona. ngisho indlu mayisenayo Yebo ngisho khona Ngoba amacala. uney'ngane, Ngizwe ukuthi ngithini amacala oyengibeka wona. Amacala ungawona. wena unalo ilungelo phela ukuthi umvimbele edle ifa likamakhe nakumsizile futhi into engakwazi ukwakha ekhaya mina amacaleni niwaxoxela inodwa into engiyibangayo nomvimbi ukuthi akabe yilungu lomndeni Uyabona bafo manje siyakhuluma. Ngiyangizwa ukuthi ngithini. Ngizokubuza umbuzo wona. Uyazi? Ngiyamuza ukuthi uRish uthini manje. Uthi uRish ngeke ezakwazi ukwenza umsebenzi kapho. Uzokwenza umsebenzi kamama. Into yokuqala uyayizwa lento. Okwesibili ngilalela. Okwesibili isekhaya.
Yangithi ngithini nawe futhi inkinga umuntu ofana ngabe ukhuluma into eyofayitha la mina nawe efana ngabe siyaxabana but asixabani mina nawe uyayizwa lona iyona-ke into mina engingayifuni ukuthi imina nawe efana ngabe siza kubona sizocela usizo hhayi ukuthi bexoshe akaze ngize ngikusho okwesibili-ke bana-ke silungiseli la yabona ugabisile ukaze mnike imali ngifuna ukukhuluma iqiniso ugabisile bekhipha ngilalele ukuthi hey bo ugabisile umoshile ugabisile mana isipendile ngilalele phela ngilalele umama wayeboleka imali ugabisile ayikhokhe mina umuntu owayaziyo wayeyiboleka imali ezalayo kugabisile ayikhokhe ngiyakwazi lokho uyayizwa lona na ugabisile uyakwazi lokho wayeyikhokha imali ezalayo nani futhi niyakwazi lokho mina anginalo ulwazi ngazi ugabisile wayesiza njengoba angiyazi-ke angiyazi wena owawumazi yona angiyazi kodwa engiyaziyo ukuthi ugogo wayeyiboleka ugogo imali wayengakutsheli ngoba kwakukulezi zinto esasiyikhuluma sobabili thina ingakho ngithi angiyazi besifazane ngangikwazi ukuthi njengoma ngithi mami engangokuthi ngisho emalobolweni ami uma mina ngafika ngazomfumbathisa emalobolo noma ngenze kudala ukuthi kwakuyimalini but uma ngafika lana ngazothi ma nakho ngimsiza uma zinento zethu kodwa imali mina ngazi ukuthi wayibole ngoba ugogo wayesho ukuthi ngazi ngifuna ukukhokhela abani ugabisile imali engakade ngiyibolile uma bengimtshela be-understand ukuthi imali yebhizinisi iseceleni esiteteleni Amancane kabi amancane kule ndawo ngihlaziye kule ndaba yemali. Yabona khona ugabisile leya mali ilapha ngendoda yakhe lebezalana nayo. yes Kodwa ugabisile bekwazi ukuthi mhlawumbe akhiphe kube kanye inzalo. Kube kanye inzalo. Noma ingahlala inyanga ezingaki. ngithi engabusayikho Ingasakho. Siyakwazi lokho. Siyakwazi. okay ngicela ukuqhubeka indaba esiyibangayo-ke noma ngathi siyayibanga ngoba sathi benempilo mina ebengifuna ukuthi sithole umhlahlandlela khona yini uXolani ayibanga nobhuti omdala uma mina ngihlale kakhulu noma isikhathi esiningi besixoxa izinto ufafa angazazi ey'ningi ebesiyixoxa nomama ngiyeke le tayitela ukuthi wanika yena anginankinga nalona into eyinkinga ukuthi ubhuti omdala babangani naye right uma wahlala nathi phansi wasitshela wathi ngane zami nonke la uma ngihamba emhlabeni ugabisile ikhaya lakhe ubhuti omdala ikhaya lakhe ningalinge ugabisile nimkhiphe ngoba lapha khona usemzini mhla zimshisa fanele ebe nekhaya ubhuti omdala uyilunga lalo mndeni yikhaya lakhe noma seziphi iy'nqumo kodwa labantu yikhaya labo abamba lokho-ke ngoba ubafo yena ebakhipha inyumbazana labo ngizolibeka nje licathi efuna ukuthi akube yimina naye sekuwumuzi wethu akusalona ekhaya uma sekunjalo kanti uma kuyikhaya asibamukele bonke abantu asiphelele lana asiphelele kusekhona nabanye abakhona abaningi ukuthi nabo uma beney'nkinga lapho kuseyikhaya labo angabe umuzi wami nobaba okay ngeqele lapho ukuthi babangani kanjani itayitela angeneleka kabhuti omdala ubhuti omdala eshona ukuwabeka ukuthi ubaba wami wasiza ngamangcwabo kwathini ubafo ubhuti omdala bekuxhumana nobafo isikhathi esiningi mina ubafo bengangifoneli ubhuti omdala kakhulu ngaze ngathatha ngale ndlela ukuthi ingoba mhlawumbe sihlala ukuhlukana kobaba hlangene ngoma ngoba into ey'ningi mina bengingatshelwa zona bengingazizwa bengikhange ngizwe ngayo ubafo ethi hhayi sekukanje mina ubhuti omdala besitwistane-ke nawe besiyibangela imbombo masiba u-2 siyihlale laphana bungasiphikela ukuthi siyaxabana yabo wafika umuntu wesithathu siyafisana yabo sibanga imbombozo kuphela okay-ke ubafo into ayenzile uqoqe zonke iy'mpahla kabhuti omdala washawa wachitha nabo wathatha ifoni ubhuti omdala unemali ayingenile obesimole efesheni wathi uyingenile angazi kwagcina kwenzakaleni ngayo angeke ngisho ukuthi wayidla noma wagcina eyitholile noma agcina ngayitho kodwa umama mncane wasenkuzuma wafika washiya yonke into kubaba amaphada amafoni akhe yonke into ney'mpahla ngitsho mina angazi wamchazela lutho ngey'mpahla wayithatha angizaziphi ifoni yakhe angiyaziphi bayafona bakafoni yami mina mase ufike ngisubmit ama-death certificate lomuntu owadlula emhlabeni imali eyisekhadini empesheni angazi mina yaphelelaphi angeke ngikutshele ukuthi kwenzakalani ngezinto zikababa angazi lutho ngicela ungakhulumi kakhulu ngoba ukuthi ubaba uthatha ukuthi ubhuti wakhe azalwa uyena nobaba wakhe mina sizalwa uma kumele kube nezinto engifike ngingangeni kuzona
idlule ingene kwetayitela itayitela Akaqala aqedele kona ngicacile ngoba ubona isitolo. Kahle. Qala nabo. eyetayitela Ufuna ukuphendula izinto ngapha ungabi yini. Uyiphendula. Ngithi nje kancane. Lalela baba, bakhona wonke umuntu wafike wamshiya amakhadi wathi imali yakhe yempesheni ikhona uyibonile nakwi-message namafoni ifoni yakhe Yaphelela. lalele wathi yena akaze ezehambe eyikhipha uyayizwa ngangihamba nomkhulu ngayikhipha zama ukuyikhipha lapha phambi kwakhe wangiyikhipha wathi mina right noma i-wrong mengifaka ikhadi lapha phakathi imali ayikho nephini le angikayo akusiyona ngazama apha 3 times ngihamba nomkhulu mina mfowethu ngizazo zonke lezo zinto angitholanga kodwa mina ngazi uyakwazi uyakwazi mina uku-update ngayo yonke into wena uzenza izinto ngokuthi manje mina ngathi manje ngikhiphe inyumbazana ingakho ezinye izinto mina ngihlehla lapha ekhaya kubo kami right-ke singene endabeni yetayitela bese ngigcina ngeyezindlu bese siyayivala ngizwe imibuzo endabeni yetayitela uma walinika yena asinankinga nalo inkinga esinayo bafa ungathi itayitela likuwe kanti alikho kuwe veza selibona ukuthi ngibhaliwe noma ngibhaliwe nginamanga ukuthi ngibhaliwe kulungile it's fine umasipala uyokuveza kodwa liphi silibone ukuthi likuwe ngoba kusasa uzodlula emhlabeni siyabona ngomuntu thina sefika lapho sethi uthemba umusa liphi itayitela sifuna ukulibona uqhubeka uyigcina asinankinga kodwa sicela ukubona itayitela wathi hhayi uzoliveza till today ngoba sefika nawe siteteleko asikazi salibona itayitela eyezindlu umkhulu eze eyihlukanisa ngale ndlela ayihlukanisa ngakhona yingoba mina bengilwela ukuthi sonke ekhaya masithole ngokuthi ubafufuna izindlu ezimbili nje kulungile-ke baba ngoba la abanye abawu-2 abakhona abatholanga uzothola yedwa wathi uGathini naye hawu nami phela mhlawumbe wayedlalela ngase bethi mina hayi akunankinga ubaba waseyayihlukanisa izindlu ngokuthi mina angingatholi at least mina ukuze kungabikho umsindo ozoba khona ekhaya wonke umuntu ekwazi nobafa ebe namandla okugada ikhaya ubhuti omdala nakhona akutholayo uyabona okay eyemali uXolani uGathini wayesekuhlukanisa yonke into uXolani wafuna uGathini noma WhatsApp angazi elokhu embuzo kanti awuphume yini endabeni yezindlu na wathi uGathini Siphiwe mina ngicabanga uyishiya phansi lento yezindlu ngoba engathi iyakhulumisa ngahamba ngayakubhala ngathi awu ngoba phela into siyikhulumile sayiqeda uXolani usenzani manje ehlukumeza uGathini phela uGathini imali iyakuyena yonke yabo hayi wagcina ngokuthi uGathini impela ngathi le ndoda imise kabi ukuthi ungenaphi endabeni yezindlu kahle kahle ukuthi akaphume kulento yezindlu ngendlela asuke ekhuluma ngayo engayi-understand kodwa usisi mayileka lento ileka njengokuthi uyambuza ubafa uXolani ubuza uGathini ukuthi kanti akafuni ukuphuma kulento yezindlu na Okay. alright emva kwalokho ngatshela ubhuti omdala sathela ukuthi uGathini lento esethi niyayiyeka lento ayi ngahlala ngathula kathi ngisuka ngabe ngifonela ubhuti omdala ethi ubhuti omdala ngivaleke wathi lo Gathini imali akayelani kuyacaca ukuthi ngempela uphumile ngento yezindlu uyabona ngathi phela mina phela kuba usizeni noma uthi uyaphuma vele wayithathe indlu mhlawumbe waphela itholwe yimi nami futhi imali izoza kimi mawuthi uyayiduba indlu ngomsindo ubanga uXolani ebangela yona base kuthi mina hayi mina izindlu kaMnankeni wasokwenza-ke okwesibili ngithola imali njengoba ngizoyithola okwesithathu manje lokho ma wahamba last year sekuzoba okwesithathu manje abantu maberenta ngiyithola imali kaGathini ngiyithatha ngaliphi na ngokuthi ubafo uhlukumeza uGathini ukuthi akaphumi nikade kulento yezindlu uGathini naye lento isemphathele usizo ukuthi uzogcina sexabana noma kwenza ukuthi akaphumi wazi wathi kimi yena uGathini mina ngicabanga ukuthi ngivele ngiyishiye phansi lento yezindlu uthi angasayilanje imali awu nami ngathola intombi uthi hayi phela khona nami ngangiyithande wathi uthi umkhulu indlela ahlukanise ngakhona uzamani uqeda ukukhuluma Yeah. okunye ukugcina nakhona Yini iXolani eyenza ukuthi ube namagama angekho mahle usuwathumelela uGathini ekubeni wakade ungakukhombisanga emithingini yokwabelwa ukuthi unenkinga nokuthi athole leyo mali? Okay. Ngiyawuthanda lo mbuzo. Yabona ngesikhathi ukukhuluma mina naye sasixoxa sasingaxabani. Okay. Wathi uGathini into alikhipha Xolani mina ngiyaphuma cause angithandi into ekhulumisayo. Ongezwe kahle. Okay.
Xolani mina ngiyaphuma kulezi zinto lezi ngoba angithandi into ekhulumisayo. Yayisike yakhulumisa yini? Ngoba nakho Yinto eyasuka khona sidla njengoba umuntu omdala ukuthi ngokhumbula kahle ekuqaleni usevile babamba i-meeting ngani. Sibonga ukuthi umzwela so siyaqala lapho lo nkulumo uyayizwa lo nto. okay. Wathi uGapsile uyaphuma wathi uyaphuma ngase ngimbuza-ke mina yazi ukuthi why ngangimbuza ukuthi Gapsile ngambuza impela Gapsile ngoba awuthandi ukukhuluma right uyaphuma yini kule xashisheka le yeyinkulumo yezindlu noma uyadlala ngoba ngifuna ukuthatha isinyathelo wangibuza ukuthi siphi isinyathelo ezosithatha na ngangikhuluma ngawe-ke lapho isinyathelo engizosithatha ukuthi kube khona ukuxazulula ngoba lo wathi akazwani nokukhuluma angifuni uma ngithatha isinyathelo bese ngithi Gapsile nakhu-ke isinyathelo engasithathayo bese khena ngakhetha Ngoba isikhathi sihamba ngifuna namanga lapho kunakwengisafuna ukubona othi khona ngizobhekisa kuwona yeah awubana ukufika nalezi ngane zokuqala inhloso yakho ibizile inhloso yami ngiyawubonga futhi lo mbuzo omuhle baba inhloso yami ukuthi uhlale phansi uxoxe kube khona ukuzwana ngoba ziningi izinto engizizwayo ezingezinhle especially kuwena baba eziqhamukayo engizesabayo ngenza ukubuza omunye right sikesa uke wabatshela abafona ukuthi bafowethu sabuye sihlale phansi sengizame kaningi ngazama kuGapsile ngaphinde futhi ngazama ku-Rish ngizame kwani uyakhumbula mkhulu ngifonela uzwe futhi ngafonela mkhulu futhi even now uyazi ngithe ngiqede ukukhuluma kwaphela how many weeks 3 weeks angithi Wafika uXolani mina wangifonela wathi ucela ukuthi kuphinde kube ne-meeting ngoba khona enye into afuna ukuyikhuluma. Nangempela iy'ngcingo-ke mina. Ngafonela ngani noma ubaba ngafonela wena Siphiwe? Ngafonela wena ngacela inamba kabhuti. ngaze ngathi mina uXolani uhlulwa yini yena ukufonela ubaba efonele nami efonele nobhuti omdala uMrishi ngoba phela asicabele why ethumela wena ngoba ngithi mina ngasho ngathi ngizo-organize i-meeting wagcina kungenzakalanga wabuye okwesibili ngakuthethisa ngathi uGapsile ngikhathele ukukhuluma indaba ewumsangane yabo Wangisendela inamba ufone ngoba uMrishi ukhala ukuthi yena usho iy'nto zakhe lapha ngimbizele ubala yabo Wangitshena-ke Steteleku uXolani wathi ngicela i-meeting. Ngase ngiyabatshela wangisendela inamba kabhuti yangangena ngabuyela kuyena uXolani ngamtshela ukuthi inamba ayingeni. Nje nama ngikwazanga ukumbuza ukuthi i-meeting imayelana nani ngoba akangitshelanga. uSiphiwe ngamthethisa ngoba sefona okwesibili Ngathi imithi mase zokuqala ngifika yakho kwesibili ngimtshela ukuthi inamba ayingeni. ngalo nje anguthathi Wavele wangithethisa-ke. Qala phela wagcina kungafinyelelanga Inamba kabhuti bangifonela ngecingo la. angazi phela kwasesibili le uGapsile sengitshele ngathi mina ngibiza umuntu omdala ngakhuluma nomkhulu salinda ngamfonela umuntu omdala kwathola ukuthi akafikanga phela kodwa way iyona phela yagcina ibhuti akekho wena meeting khona ngaphinde futhi ngafaka i-meeting ngacela i-meeting kumuntu omdala ubaba yakhuluma. right ukuza kwakho kodani nezivakashi udadewabo kamo wakho ufina umtshenisi wathi akayingeni ngamfonela ngamtshela ngathi ngicela ukuthi kube ne-meeting wathi akayingeni uyaphuma kulezi zinto zalapho ngapha siphosa ngoba ziyaphuma Nkulu ngiyaxolisa isikhathi siyahamba hayi lento esele ehamba kahle kahle isiphethe omdala ayikho into eyikhaya phakathi kwazi baba akunamanga asikaze sani sikaze senzani ubaba inkinga yakhe iyodwa nje ngoba akafuni sivumele ifamily yethu esinayo esikhule nayo esihlala nayo ibuse lapha ekhaya musa ukusaba beka into ukuthi bafu usefile akafuni ufuna yonke into yes manje mina ngiyazi ukuthi asebe ifamily Okay. Uthe uma bika uXolani uDaba wayesesethi inhloso noma isizathu sokuthi azafunele isiteteleki. Bengithule ngamasibomu uma umbuza baba ngifuna ukuthi ayiphendulele yena kuwena ukuze ngizosho ekugcineni. Uzosho uma nginamanga ukuthi ngikho lokhu isiteteleki ngithule. Uthe okokuqala ufisa ukuliveza itayitela nilibone ukuthi nanti
kodwa ephinde futhi nimvumele ukuthi kuqhubeke ehlale nakuyena njengoba kwakuyisifiso sikamama noma sikagogo ukuthi alinikezele libe sezandleni zakhe, kodwa kube ukuthi senilibonile, okusho ukuthi njengamanje uthethe. Okwesibili ufisa ukuthi kube khona ukuxhumana okuhle phakathi kwakhe nomfowabo, bekwazi uzongiphikisa uma nginamanga, umise ngithi unamanga la, bekwazi ukubonisana ekuthenini kwenzakalani nezinto ey'qondene nekhaya labo noma wabo. Uyangizwa mfowethu? Yebo. Okwesithathu, uyafisa ukuthi ubaba kungabi ukuthi uyadede ey'mpilweni zabo, ngoba azikho ezinye iy'mfundiso azaziyo, iy'mfundiso anazo ezikababa, okunguye umuntu omfundise ukuthi abe yilo muntu awuye namhlanje noma omkhulise waze waba yilo muntu awuye. Akasho ukuthi ucela hlehle, kodwa uyafisa ukuthi ubaba banikeze leli thuba lokuthi sebebondile bona bebobabili benomfowabo, bayithatha lezo y'nqumo uma zibalimaza bekwazi ukubuyela back kuyena bethi, baba njengoba sasibuyile sazokubika ukuthi sesihlanzile isinqumo sokwenza 1 no 2 no 3, sesifike sanenkinga lapha, sesicela ukuthi usidodise ukuthi singenza kanjani ukuya phambili, kodwa kube ukuthi bona bobabili ozwaneni lwabo ey'ntweni abay'hlelayo ezizokwenza ukuthi kube right ekhaya noma ezintweni zikama wabo. Akube ukuthi uma belimala bayazi ukuthi likhona ikhanda ababuyela kulona ukuthi nakho sesiyalimala lana, singenza kanjani ukuze sikwazi ukuya phambili. Usahamba nami ngesikhathi ngisakamanga kule zinto engiyishoyo. Okay. Okunye futhi wayesesethi uyafisa nokuthi kubhuti ohleli lapha ekhaya okunguye ongasho ukuthi ulihlo lakho konke okwenzakalayo, and akuthanda kuyena uthe uyahlala eqinisweni into uma unamanga ayiyo leyo mayingesiyo ukuthi ayikini. Uyafisa ukuthi kuqhubeke kube khona ukuthi abe umuntu obhekelele noma owengamela izinto ey'thile, oba khona naye njengomuntu oba sempilweni yenu ey'nqumeni noma ey'ntweni enifisa ukuthi anibonise kuzona njengomuntu okwaziyo ukuhlala eqinisweni. La engenze ngathola khona ukuthi uyena umuntu okwazi ukuhlala eqinisweni. Naselithi-ke lami kuyacaca nasemithini siyamdinga umuntu okwazi ukuhlala eqinisweni, kwasho ukuthi naye-ke bevele hlele ukuthi abe khona. Yizona izathu-ke ezibalwe wuye uXolani kimi athe ufisa ukuthi kwenzeke noma kubuyiswane ngaleyo ndlela. Wayesesethi ngase ngimbuza-ke mina ukuthi yizini kanti wena ubungagculisekile kuzo kuze kuba sekuthenini kuze kufike lapha na? Wathi ubekhala ngokuthi ubudlelwane bakhe nomfowabo abukho solid. Lokho kumlimaza kakhulu, ayikho i-communication, so kwenza ukuthi izinto zingabi kahle. Okay, yizini wena onazo ezikwenza ukuthi ubone ngathi kuba ne-distance between wena nomfowenu elingakaze lihlale phansi liyilungise ukuze libe right? Wayesekuveza-ke lokho nalokho ukuthi igama elibuhlungu ukuthi kwafika ukuzokubulala, lokho kudala ukuthi ngisabe even ukusondela more kuyena ngoba angazi noma kuthiwa ngisaplotha into efana nalena yini. Kodwa naye uyazi ngiyamfonela mina. Wayengangitsheli ngale ndaba enjeni ukuthi kodwa mina angikhumbuli ngicabana naye noma kukhona inkinga ikhona sobabili naye. Ezixazululeke isibelane sami liyi-1 lokhu ayinqamulele. Into zombango ngizibonile manje, ngizibone kahle into zombango, yinto enjeni. Nako lo makaphuma afele la Kama wakhe nje makaphuma afele, Into efike ibe inkinga makaphuma afele nako wami ukuthi iyona-ke into eyinkinga le. makaphuma afele ngoba Yayibona le nto le eyenzakalayo okokuqala bedinga ukuthi noma ngabakazezanga kumi abize abafowabo bake bahlale phansi njengezingane zandawonye, bazame isisombululo senze babonisane ebezofika. Athi baba abanye befika behamba bewu-4 kanje noma bebathathu kanje befika. Leyo nto ngiyithatha serious ukuthi le nto le
sebeyikhulumile le nto baba ifike esikhulumile sebezongitshela ukuthi sifike la sagcina la. Ngakho-ke sibona ukuthi funa kwenzeke kanjena. Wena uthini na? Iyakho imibuzo ithini? Ngobana mina andibangimude noma uzowangami, andibangimude usemafama. Yebo mkhulu, sizobheka isikhathi. Ngisho ukuthi bakithi yabona le nto lena iyoloko ikhulunywa isingayindawo ngoba igama lami limile elokuthi uDestiny wasibizela enye ifemeli engekahlangane leli femeli ixazulule. Kungani na? Mkhulu, akasivale, ngiyabuzwa amagama akho, ngiyakuthi kodwa manje sekwenzekile khona kulona ukuthi mina engizokuvuma nengizoqhamulela nje ngiqede kwesisitetelelo. Anginankinga noba angikaze ngaxabana naye, asikaze sabanga lo muzi, siye siyixabana nezinto zethu ey'semaceleni, kodwa umuzi asikaze sawubanga. Iqiniso limi lapho, asikaze sakubanga lokho, asikaze saphikisana ngalokho. Mina engikube ngathi ngiphambana naye kukhona ubaba uma ngathi siyaphambana khona. No, yingoba mina ngifuna ukufaka ubhuti omdala kule nto yomuzi, ngifuna ukufaka usisi omdala kule nto yomuzi, ababe yingxenye yomuzi. Le nto ubaba angayifuni. Okay, ngiyezwa kahle. Ngicela nithi ekulungiseni izinto, ekuzameni ungaphendula isikomplasi. Ngakho-ke imdina kakhulu. Understand? Ukubonakala kwakhe eyedwa nje ekhona egcekeni kusho okukhulu kumuntu nocabanga ukwenza noma yini. You understand? Uma ngathiwa kusuka yena kwamafastela mhlawumbe ngingawafica engekho. You understand? So kudinga ukuthi nikwazi ukwenza izinto ezikahle ukuze ezokwazi ukuzizwa nayo ukubaluleka kwakhe ekunigcineleni ifa leni noma ukunigcineleni into eqondene nani. You understand? Two, zivezeni akangathwali ijoka lokuthi nazi izindlu yikhona iy'mali ziza kimi abantu uma ukuthi mhlawumbe kuvuza indlu angisho ukuthi khona ebuza uma ukuthi kuvuza indlu noma kufile ifastela kube umthwalo wakhe njengoba kuwumuntu osegcekeni. Buzani phela yini esingayenza endlini mhlawumbe sihlanganele amarumu amabili kulokhu siyayigodlela amarumu amanye sihlanganyele amanye amarumu futhi siyahlukaniselana ukuthi like siyalekelelana ukuthi senza kanjani ukuze kugcine izindlu zikahle. Understand? Mubuzeni bakhala ngani abantu, yini obona ukuthi singayilungisa bhuti, kukuphi la esingenza khona ukhona ukuze ekwazi ukunicathulisa nokunisiza ekuthenini nenze ikhaya lize libe kahle. Ukubaluleka kwakhe nobukhona bakhe benzele kube yisifundile. Akunjalo. Kuyisifiso sami leso kakhulu. Ukhona ngenxa yesizathu mhlawumbe ukuba-ke ngabe anikwazi ngisho nokuhlala namhlanje nikhulume ngento ekhona ngaba yikho kwayona leyo nto okuyiyo leyo enikhuluma ngayo namhlanje. Ngasesitele ngakukhumbuleni wena bagoba uthathe imali ezindlu ey'mbili thina sithatha 1-1 le enye uyayisa enganeni kaSithembisi engikhona ukubuza lo mbuzo. Wena udla imali ezindlu ey'mbili. Yini isizathu esibamba lokho baba? Kukho lokungayitholi thina sithatha 1-1. Yini le mali esibili ingabiyona imali egade igceke ekhaya nokufaka amawindi ney'hlahla ibekwe leyo mali thina sithathe 1-1. Okay, 700 wena uthathe 2. Thatha 1 wena. Uthi lokhu kade yonke into ezoma yinkinga lapha ekhaya egcekeni. Lokho kwavunyelwa why ukuthi lokho kwavunyelwa emithini ujike fune ukuthi kushintshe. Kodwa uyabona Uma sekuyini wena bafuna uRumi ukuthi wena uthathe manje futhi ngisasho ukuthi ngeke kuze kwenzeke. ngoba yini wena bafukela umuntu oyinkinga unalo utetele kahle ithini kwabe sidala utetele basokulandela. Ungabe mfowethu njengoba wena unezinto ey'mbili buyena ethola 700 wena uthola 1.4 Nobhuti uthola 7. ulindele ukuthi bephinde futhi be-contribute the same amount for iy'gceke kulabo 700 rand wabo phinde futhi makuthiwa kukhishwe 100 for iy'gceke mhlawumbe umuntu uthe 300 nawe ukhiphe 100 rand nobhuti ngokundala akhiphe 100 rand naye akhiphe 100 rand ekubeni wena uthola 2. Ngiyawuthanda lo mbuzo. Yabona ngesikhathi kukhona i-meeting la kwakufanele ukuthi wonke umuntu ekhiphe imali kagesi. Ngangilindele mina ukuthi uzokhipha imali kagesi kuzokhipha imali yegceke. Yes, azange kwenzeke lokho. Okay, ngafaka i-meeting. Ngifuna ukufaka i-meeting yokuthi kukhulunywe ngazo zonke lezo zinto lezo. Izinto ey'njengazo. Okay, asiyekeni-ke lokho
Mane ngifuna ukuya lapho. Yangabikho i-meeting ngiyayizwa lona. Mase ngithi-ke mina okay right. Kudlala i-game la. Nami angiqhubeke ngidlale i-game. Ngoba akekho umuntu ofuna igama lithi wena uthathe nina idaba nina ningakwazi ukuthi nifake nihlale phansi phansi. Yafaka imali yakho ikhishwa imali la. imali ngacisho kodwa uthathe Alright, nakho-ke njengamanje siyeke noma meeting angabangabikho isikhona-ke le ayibe nesizathu-ke noma ayigcine ekugcineni ibe nomphumela omuhle ukuthi ube khona. Mfowethu, ngokubona kwakho angizi ukuyibeka lento ukuthi nizalwe esiswini angiyeka ngithi ngokubona kwakho ukube ayenzeki kuwe leyo ukuthi wena uthole thuba iyenzeka kumfweni omncane. Wena ubingakujabulisa yini ukuthi uma kufika idini lokuthi namhlokhu-ke siyasacrifice sithenga upende uthi 900 shukuthi kuzomele kukhishwe 33 yena umfweni ebethola idabula wena uthola 1. Ibiyokujabulisa yini wena ukuthi nicontribute ngokulinganayo kodwa khona uthola kakhulu ongawenza ama-sacrifice kanye ukuthi nami kulokhu ake ngithi kulo 700 kwesibili ake ngibuke ukuthi yini engingayilungisa ngaphesha kuphi engawenzi lawo ma-sacrifice kube ukuthi mase kumele kuqale kulungiswe izinto zizolungiswa ngendlela elinganayo neyakhe kube nje kuthiwa le mali etholwa wena bengakujabulisa. Bengangijabulisa ngoba kuzobe kunesizathu. Sizolubuza isizathu sakho. Isizathu ukuthi umkhulu ngesikhathi ekhipha ngabeka umbono wangavunywa owami umbono. Okay. Owami umbono wangavunywa ngase ngithi-ke mina okay right ngoba ungavunywa nje okusho ukuthi-ke ayibhilongi kumina ngiyithathe. Okay-ke imali mfowethu angithi lezo zabelo kwakuyizabelo zomlomo sengashintsha futhi nanoma yini. Sengikubuzela imanje kangisakubuzeli ngesikhathi umkhulu aba sekubuza mina manje usakubona kufe yini ukuthi umuzi wakini usungaze uhambe kube kulesi simo esikuwona mhlawumbe ungabi kahle ngoba nakhu you are expecting ukuthi nonke nicontribute ngokufanayo ekubeni wena uthola imali yezindlu ey'mbili na sekuyinto yamanje leyo usakubona kufe yini. Ngiyeza kuleyo ukuthi ngokomthetho noma ngokweqiniso esingabe sinalo sonke fuze ngabe asi-expect ukuthi ubhuti acontribute egcekeni ngoba ukuphepha kwakhe kukodwa kusekhaya ukuphepha komuzi kukonke kulele kuyena. Akumele ngabe silindele ukuthi ngabe kuthiwa kunezinto azozicontributa emsebenzini omngaka awenzayo wokuligadela ikhaya lenu ningaliboni libonwa kuwuye umuntu obonayo ukuthi nansi inkomo ingena egcekeni kumele ngiyishaye. Nangu umuntu edakiwe phakatheke ezongena egcekeni yimi okumele abhekelele lezi zinto ngokomthetho futhi ngabe asengibali ngisho imali. Le mali enininikeza yona hhayi ukuthi iyimali ekumele niyibuke ngathi hhayi vele nganisonke sithola imali cha. Uyayithola umfowethu imali ngoba kufanele ukuthi ayithole ngenxa yomsebenzi wakhe awenza egcekeni noma awenza leka ubukhona bakhe bukodwa buwumsebenzi wokuthi uma eqhamuka kumuntu ethi yeya ngikufuni lokho kuyenzeka uyashintsha uya-understand indlela yokum-appreciate-a for isikhathi sakhe nothandana nalo ngoba uma ngathiwa kuqhuma umpompi ngeke aze awuyeke umpompi ubone uqhumile uzowubopha kodwa uma ungaqhunyisa umpompi engekho noma engekho umuntu ofana naye ngingafika ngesikade nini nakunjalo ngoba uma nganibuza nje nanigcine nini kuyobona khona ukusuka nje. mina cishe ube senginonyaka nje ngize ngayoba sekushona ubhuti nje omdala nakhona futhi sesengcwatshiwe nganyamalala futhi. Mina ngiyakade ngibone nalapha. Ikhaya lingahlali muntu liyafa ngizolitshela nje lokho engize ngimfihlele khona. Ikhaya lingahlali muntu liyafa liyadeleleka liba yisigcawu sanoma ngabe yimuphi umuntu noma yiphi into efuna ukwenzeka ngaleso sikhathi iyenzeka ekhayeni elingahlali muntu liyaphela nje futhi liyaguga. Hayi ukuthi uba khona Ezobuka suke ngizolanda imali yeah. ngoba ezolanda imali hayi ukuthi uyafika nje ezodela ikhaya. mina ngokwami angizile ukuzongithathela iy'nqumo
angizile ukuzonithathela iy'nqumo, kodwa ukuze into yenu igcine ilungile ngelinye ilanga iyodinga ukuthi singazicabangeli sisodwa, silithande ikhaya. Uya-investa entweni ekwenzela inzuzo. Ningibambe. Labo 700 enibatholayo ngaphandle kwalela khaya ngeke nize nibathole. Bayawenza umehluko ey'meni enibhekana nazo. Awomkhulu. So if uwumuntu into yakho waziyo ukuthi iyakwenzela umehluko, uya-investa kuyona, uya-sacrifice futhi kuyona. Kanjani na? Awukwazi phela ukuthi ungadla yonke into uze udle ne-profit. Uma unebhizinisi kudinga ukuthi beka okunye, lungisa ukuze kuzoba ngcono. Ukuze indlu ibize ngaphezulu kwaleyo nto, kunezinto okumele uzenze ukuze indlu izoba kusekulelo zinga lokuthi irenti yami sengingayikhuphula manje ibe imali ewukuthi. Sho ukuthi wena uyohlezi uhleli ku-700 ngoba nakhu awu-invest, awulungisi, awenzi lutho, awukwazi phela ukunyusa zingekho izinto ozenzayo ukukhombisa ukuthi uyathuthukisa. You understand? Ithini-ke le nto ngizosho nje kuwe Xolani, idinga ukuthi ube neqiniso kuwe, ukhumbule ukuthi uma wakho bewuthanda lowa muzi, ukhumbule ukubaluleka kwawo ngoba uma ngathiwa kufadalala wona, okusho ukuthi wena uyobe ungasenayo indawo yokubuyela uyothi. Uma ngithi uyazi ukuthi ngiyothini, uyobe ungasenayo indawo yokubuyela. So ithini-ke mfowethu le nto, kula maroom awu-2 wena owatholelayo, awukuhambe uyohlala phansi mfowethu uy'cabangisise kahle ukuthi ingabe lokhu engikwenzayo ngikwenza kufanele yini engabe ngiyakwenza, ingabe umzali wami uyathokoza yini ngokuthi mina ngithola u-2. Uma ngithola u-2 kunezinye zey'dingo ezingafezeki noma ezingenzeki ekhaya. Ayikho into eyenza umuntu akhule empilweni njengokunakekela iy'kubo. Awenzi ngoba wenzela omunye umuntu, kodwa wenza into eqondene nawe ukuthi uyenze. Futhi uzikhulisa wena, uzivulela wena izinto ezinye ezingcono ngakusasa ekuthenini lesidalwa sikukhumbule ukuthi uyakhumbula ekhaya. Angisezi ukuyikhuluma ukuthi ingobani, ibheke kubani, ubaba ukwathi kwacima. Cha, ngizoyikhuluma nje nawe siqu ukuthi singakukhuluma konke vele ngeke sikuphoqe ukuthi thatha 1 we-room nani nani. Ithi eyami hamba oba ne-meeting nawe nje qo. Khipha omunye umuntu, ngisho ngathi ubani uma wengane kwasho mkhiphe ube ne-meeting nawe. Bese ukhumbula ukuthi libaluleke kangakanani nje la khaya. Then siza i-answer yalokho nesinqumo kuyoba kuwe futhi ukuthi usikhiphe. Ngoba esenzweni sakho sokuthi uthole 2, hayi ngeke ngizwakala. Hayi asikho kahle. Hayi ukuthi inkinga indlela okwenzeka ngayo. Ngiyavuma kwenzeka ngayo. Ngale ndlela okwenzeka ngayo nami cha mina anginawo umoya. Ungizwe yabo. Ngoba ngade ngikutshela nje ukuthi mina engikwenzayo ngifuna ukubuyisana. Uyabona lonto. Ube nani lento eqondile eyenzakalayo. Ngicela ungibamba, angisho ukuthi le mali ngithi icanele obani chabo. Mina ngikhalela ikhaya. Angisho ukuthi cha inikeza ubani, mina ngithi ikhaya. Yini lo 700 ungenzi idingo zasekhaya? Sasibongele ukuthi uNtombazane wagcina engayitholanga. Ethe kwi-right noma ngangabe sayithola. Hayi phela yenza okubalulekile, kube nomehluko ukuthi khona ongayitholi. Yabona-ke lapho-ke akunayo into eyinkinga. Okay. Kakhulu. Ngicabanga ukuthi iyobe ilapho nje, iqiniso futhi liyobe lilapho. Kodwa yona futhi noma iphuma leyo mali uyohamba uyothengwa into edingakalayo. Sibuye siselana ney'limpinazi. Yes. Yilokho engishoyo. Into bese ubekwa wena. Hayi bese mbuza. Hayi Sicela ukuxolisa Awumeke Xolani. Njengoba emithengini egcinileyo isaba izindlu, wathi wena ufuna izinto eziwu-2. Yeah. Uma ngabana kungenzeki lokho, ya uyoduba ngisho ekhaya. Ngathi uyoduba ngisho ekhaya. Ngathi mina iyasho ukuthi into oyifuna ngenkani.
Angithi nakho baba nami ngisho ngithi angeke size simphikise akahambe yoyixoxa naye qobo akhumbule unina akhumbule ikhala kubo akhumbule isizathu sokuthi uma ngathiwa lefada laliyothola yilo 1.4 ngelinye ilanga yingakho ngithi akahambe yoba ne-meeting naye ngoba vele ngeke size simphoqe ngalutho kodwa idinga ukuthi iqiniso libe kuyena. Uyayibona le nto indlela eyenzeka ngayo. Mina konke engangikwenza iy'nkulumo. Okay. Kubuye siyibone. Asingasahlali nje lapho Angabi kwenzekile. Uthe itatiyela uliphethe asiliboneni nalo ngicabanga ukuthi sesifikile esiphethweni sayo yonke into udinga ukuthi ube kanye nawe ube Phela vele iphepha. Hey, Mina ngizocela into eyodwa nje abantu benkosi baqalana abafundile. And then onke amalungiselelo besenziwa alungiselile okwenzela umama umsebenzi isiyehlile kuwo onke nembuzo besendizithengile zowubonakala uba zenzani ubana angibeke ngeke inhliziyo yokwenzela umuntu umsebenzi inhliziyo yami ingagculisekile hayi umkhulu ngokuthi ukuyenza ngendlela cha phela kodwa hayi uzoba right. Umkhulu yindaba ungezukwenza umsebenzi. Ingobani yilezi nkulumo. ikhona Kule nto engishoyo. Nasekuqaleni ngayo. ngamadoda Ngasho nje ekuqaleni mina ngathi umsebenzi ngoba sikhona singawenza umsebenzi. Ngeke uze ube nenkinga. lungile wenza Ngathi mina wena ngathi imbuzo ngoba usuyithengile ima kanjalo. Angithi ngase ngithi mina sikhona noSiphiwe bonke bakhona sizodlanisa imali noma uma kukuthi akekho udlanisa imali uzowenza ufisa ukuwenza umsebenzi. Mina ngawenza anginayo inkinga. uyawenza Nawo bafowethu khona sizohlanganisa sihlanganisa kuphuma umsebenzi. Angithi sikhona sibathathu. kunephuzu ima ngisathi ngifuna ukukhuzelela kulelo ngoba mhlawumbe ngeke izizwakale uma uzoshiwo kuwe ngokwazi kwami ngokwesintu awukwazi ukuthinta umsamo uthi ulungisela osekugcineni baqala kuqaleni kuya kabi ngoba nisuke nithi niyambuyisa ogcinile kodwa abangaphandle basekuqaleni ababesezile nabo babuya ngolaka sebelwa bethini singashiyelwani ngaphandle ngokwesintu nje kwenziwe njalo. Awuwenzi umsebenzi mhlawumbe ukuthi uzokwenzela umuntu ongemuva umsebenzi ungakazi uye uyowucinela ukuthi wenziwa kanjani. Enkosini awukwazi ukuyothinta lapha usuthintele owokugcina ungakazi ekuqaleni kuba yinkinga kwakuwe wena muntu obunamandla ukuthi wenze ukulimaze wena. So angisho ukuthi nenze kanjani ngidlulisa nje lolo lwazi lwami engilwaziyo mina ukuthi awuthinti laphayana uthintele osekugcineni ekuqaleni ingaqalwanga khona. Yingakho ukugcina ubona abantu bebuyela emuva basuke beyoqala phansi ukuze behlongola yini bezobofuna. lento namanje ngisayisho nje ukuthi wena sizowenza umsebenzi ngibale kahle umakhuzwayo ugogo wenu nonke umakhuzwayo ngeke kwenzeke nesithole manje umsebenzi engekenzeka umakhuzwayo umsebenzi Mana kahle lana kanti kukhulunywa kanjani kanti mhlawumbe kukhulunywa ngani? Akukhulunywa ngokuthi uma kuzowenza umsebenzi hhayi ukuthi uzohamba wena wenza umsebenzi ukukhipha onakho ozokwenza umsebenzi wakho kukhulunywa ngalo hhayi ukuthi kula uma sithole nekhona lokho-ke phela angithi kufanele ukuthi siphekezele ngesinakho hhayi ukuthi sokwenza umsebenzi ilokho engishoyo mina phela angazi phela kufanele ningazi mhlambe kanjani angazi angisho ukuthi kokwenza umsebenzi re hamba wenza umsebenzi uye lapha emsamo cha ngisho mina ukukhipha ephaketheni uphakethe lowo muntu lowo ozowenza umsebenzi khona ukwenza khona ukuphushwa kwakwa awungizwa lisho ukuthi ngiyaqambula ngaqala nje kodwa lento esishoda ngibona edala Gavana ihlambuluko Ataleke itayitela mele ikhona itayitela mkhulu ubuka itayitela uma uthi yalazi indaba yemvubu into esebenzayo nansi ayikala ukuzama ngayitholile kodwa ngicela mina ngiyazi ukuthi sekubuya ngisho nakamasipala nale tayitela le Nisengaya ukuthi nobabili sesengaya futhi sobayi-2 ngoya kanjani kodwa umasipala ungabasanga abafowethu
kwakuya mina yazi ukuthi ngangiyokwenza lento leyo ukuthi nithi nitayitela indlu kaSiphiwe ibhale yena ufuna ukuba uyena umuntu othatha indlu. Angikaze ngithi ngubani okulapha. Mina umuntu owayayo Umuntu wezibhali. mina mkhulu angifune into yasekhaya. Lento manje futhi ngisayisho. Nina ningibhekela ukuthi mina ngifuna ukulento lokuphatha lapha ekhaya ngathi cha. Ingakho ngaze ngapho ngohlala emahlathini. Waya kanjani kwamasipala abafuna ubashiya ngasemva ungaxoxisa? Yazi ukuthi mina nganinika lona letayitela leli ngithi lithatheni. Anginenzathu nginomuzi nona kwami umuntu. Iyo into edala ukuthi ngoba manje lento yalapha ekhaya iyakhulumisa one way. Kodwa ngitholani usibhekisela wena njengoba usithi yakhulumisa le nto Nanti ekhulumisa wona umuntu omdala itayitela kuphela. Phela ayikho enye. Yabo lento eyikhulumisa nansi ebhale uwise. Yabo? Masingabusane lo. Iveli phela. hayi mina ngasho ngathi wangitshela ngathi angifune idayitela sihlale nini la Nice then. igama lakho khona la phela shona La lento eyikhulumisa bayibona yona wabona itayitela ibhale lento ligama. La mayi itayitela kuphela. La into abayibonayo ebhale uSiphiwe hayi phela yabona-ke mana ayikho enye. mani 4 3 2 uphi page 1 ngoba phela leli page lokuqala uphi page 1 upage 1 uma uvula uthi ala kunegama likaSiphamandla nami uphi page 1 ngoba lo icover page ushiye ngaphandle uphi page 1 sekuno page 2 cela ukubuka Nani page 1 page lapha? akubhalwa ngathi page 1 icover leyokuqala etayitela le lokho kubhalwe bese kuba upage 1 2 3 4 Yazi kaphela ngifuma amasipala ngathi ngihamba nalo. why is it comes Ngane from yokwenza yona lento lena. Ngifuna becheck bathi ela masithole. Singahamba naye. wazolubuka ekabuseni Nawe khona kodwa nawe. kodwa ngifuna ukubuka ukuthi page 1 khona page 1 and le nto lena ikomsisele yavulwa Kodwa mina ngikholwa hayi uthi ayivulwe lena iseke yavulwa Umuntu and page 1 awukho umuntu wamasipala uyalazi itayitela. Wayezosho ukuthi leli bafo tayitela bafo kulungile it's fine into esizoyenza sizokwazi uzongenzela amakhophi nami sabi sekamasipala because angeke kuqhamise kuba no page 2 page 1 Ngithi-ke mina yani khona nobabili ngifike khona bazongiphendulela ikhompyutha lalela bazongiphendulela ikhompyutha Ngiyona ngizobona yonke into-ke phakathi. kodwa upage 1 bafo awuyangikhalisa and yabo itayitela la ivuliwe yafike lavula akakhipha buka kanje yabo yebo yabo nje lalela why is it comes from Khaya silibonile udaba lwabo beyibikele kabanzi noma bekhiphelani ngonyiluka namhlanje besibhalela uXolani othe ngithathe esitetelegu ke ngiyohlala phansi nobaba ongikhulisile okungubaba wami bese ngiphinde futhi ungihlalisa phansi nabafowethu okuyibo abathintekayo. Sibambe lapha ke mbukeli uma besho ugogo basasho yena umama inkinga enkulu noma into bebeyiphile ekhaya bebembiza ngogogo bona bebodwa kodwa makhulunywa ngomama nogogo kusho umuntu oyedwa. Nakho sithola ukuthi kukhona ukungenzelana iqiniso kahle kahle phakathi ngoba kukhulunywa ngezinto ezashiwa umama eyishiya engayishiya esandeni somuntu othile oqondile ngoba umama siyamthola ukuthi unabantu bebekhona ekishe bengabazali kodwa bebemsiza noma bemlekelela kulo lonke udaba ukuze gcine kwazile ukuthi abe right noma ekuphileni kwakhe. Manje inkinga enkulu isifika la ekuthenini uXolani usefuna ukubaphushela emumva bonke uthi abadede ukuze bona nomfowabo njengoba sebesele bobabili bezokwazi ukubhekana noma ukwazi ukubonisana ngezinto ezinqubekela phambili bekhohlwe ukuthi umzala wabo ophakathi kwabo noma ubheki ikhaya ubalulekile kakhulu ngoba uyiso labo njengoba bona bengekho futhi kuye kuthatha isikhathi ukuthi befike ekhaya ukuyobona ukuthi yini esiyenzekile bahleli kanjani abantu abaqashile ekhaya kuhamba kanjani ukuze umuzi ukwazi ukuphila. Kodwa
Kodwa-ke siyathemba ukuthi emva kwezinto ey'ningi esizikhulumile namhlanje nokubonisana nokubukisana ngelinye ihlo bazokuthatha bekusebenzise ngendlela ezoba nekusasa noma ngendlela enhle ezokwenza ukuthi kube nokuthula ngoba kukhona ukuphikisana mayelana netatiyela kodwa-ke asazi ukuthi kuzokwenzakalani. Sithe thina abahambe beye kwamasipala bobabili ukuze bazokwazi ukuthi leli tayitela liyilo yini noma kilo. Uma kungelilo bezobona kuyilona ekugcineni. Siyathemba ukuthi lokhu kuthula ebesithi sikhambisile kulowo mndeni kuyoba nomvuzo omuhle kusasa futhi kuzosala kube khona ngoba bakhombisa ukuthakasa kakhulu ekuthenini kungenelela abantu abafana nathi enkingeni ababhekene nayo. Uma kuwukuthi nawe unenkinga shayela le namba la ezansi uvele ufone uthi Siteteleko, Teteleka nami intokazi sizokwenza kwenzeke njengoba sikwenzile namhlanje odabeni likaXolani kwenzeka. Mina Siteteleka intokazi kaNdlovu sengisho njalo kuwe ngithi umnandi sawubona uhlungu sala kahle asibonaneni ngokuzayo.